futhi usathane uyazi ukuthi asoze futhi sakhuluma ilanguage yakhe yesithi ukuthi abantu abadivose, kodwa abantu bayo-advise-wa ngezinto ekumele bazenze ukuthi baqhubekele phambili. Kunjalo mphathi. Usathane-ke akafuni-ke abantu balazi iqiniso. Iqiniso nje, iqiniso lisekutheni ngempela into ey'fana nalezo namangethe, wonke umuntu obhekene nayo uma engena emshadweni into angayibheki futhi into ayithatha kancane ayitshele ukuthi hhayi into ewubala. Kodwa masikhuluma iqiniso, into ebalulekile ukuthi ixoxwe, kube neyivumelwane so that kusasa konke kuyohlala obala. Kuthiwa emakhaya kuhlala obala njengezingqezesele, yonke into ibe sobala. Ngoba ngicabanga ukuthi mina Mangethe mhlampe kumele futhi sibheke, ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi asebezwile abangakangena emshadweni bayakubona iy'ngqinamba abazobhekana nazo, kodwa kubalulekile futhi nokuthi abaphakathi kumele bathole ama-advice azobakha ukuthi kuhambeka kanjani-ke mase kulesi simo njengomama nje oqeda ukuphuma. Ngoba uyabona Mangethe, iqiniso lisekutheni uma ungena emshadweni unomntwana, ingakho ngeke ngithi mhlampe ngizophinde kube ngconywana mhlawumbe mesasemncane, kuyenzeka ukuthi akhona ukuthi athatheke, yabona, noma mhlawumbe after isikhathi khona angeke ahlezi emncane uzokhula, kodwa kuba ngconywana. And naku kubalulekile ukuthi nama-finance asuke asilawule, ngoba makwe ngithi nje mhlampe umzekelo, uma omunye engene nomntwana kumele angene esemprepare-rile umntwana lo azongena naye. Mawukuthi kumele uNkulunkulu umuphe amandla ukuthi abe nenye indlu noma nenye indlu, aziyo ukuthi namhla kuthiwa ngiyathula ingane yami ngeke ixoshwe la ekhaya, ixoshiswe okwesilwana, akwengithi mhlawumbe usisi uza nomntwana, ukuthi ngelinye ilanga kuyi-fact ukuthi mangase uNkulunkulu akukhumbule leyo ngane ngenzeka iphelelwe indawo yokuhlala. Kubalulekile ukuthi sikubhekelele nalokho ukuthi siyesilawule namandla nawumnotho, ngoba kungcono uma uthola ukuthi unemali uyakwazi ukuthi awuthi ngakhe indlu lapha mhlawumbe iqashise, ngelinye ilanga le ngane iyophuma iye khona. Same things apply noma futhi umuntu owubaba, ngoba iqiniso lisekutheni bakhona omama abakwaziyo ukuthi bathathe abantwana njengabantwana babo, futhi bakhona obaba abakwazi ukuthatha iy'ngane njengey'ngane abay'zalayo. Bese kuba khona umuntu okunzima ukuthi nje kunzima ukuthi angakhulisa ingane angayizali, and izo zonke Mangethe iy'ngqinambi ekubhekene nazo. Futhi le nto besiba yisifundo kuwona wonke nomuntu osasemusha okhulayo ukuthi le nto kuhamba isizala sishiye iy'ngane, sizalise abantu sibashiya, izinto ey'khoza iy'nkinga futhi kwabanye abantu. Ngoba nakhona Mangethe ayikho into ebuhlungu yokuthi ingane uyayibona, akwengenze i-example, uthole ukuthi nginengane engayithola before ngishada, nomkami unengane ayithola before eshada. Leyo ngane iphenduka intandane, kodwa abazali bayo bobabili bakhona, ngoba maya kubaba nakubaba ayikwazi ukwamukeleka, maya kumama nangumama ayikwazi ukwamukeleka. Shuthi ku-endapha ugogo eyisenta yayo la khona izokwazi ukuthi khona ikwazi ukufila ibe right. And kuyiqiniso elimsulwa Mangethe ukuthi uma ngingene nginey'ngane, iy'ngane nenini zohlalahlale ziyi-claim, and futhi le nto ayikuhlukumezi only manje. Ngeke ngenze isibonelo, uma nginengane yomfana ngingayitholanga ngunkosikazi, kumele kuhlalahlale sikuxoxe nale ndaba yokufa ukuthi nangamhla sengifile, uyo phela umfana oyobe ehamba phambili makubanjwa ibhokisi, ngoba lezi zinto Mangethe ayipheleli nje la, siyibheke nje la. And kuyaba buhlungu futhi ukuthi-ke mhlampe ngithi nginabafana ababili ngaphandle, sekuyibo futhi asebe-overpower iy'ngane zami zala ekhaya emshadweni ngoba zobona badala.
Izinto mangethe lezi engicabanga ukuthi wonke umuntu okuleso simo esifana naleso, izinto yabona mangethi into engihlezi mina ngi-advise abantu, izinto ze-right ukuthi sifunde ukuyikhuluma kuhlekwa kukuhle, so that yabona into oyikhuluma kukuhle kuhlekwa iyakwazi ukuthi ingene kumuntu isinke kuhlekwa. Yabona ngihlezi mina ngitshela abantu ngiba-advise ngithi uyabona nje mangethe la kwami akumelanga ngisho makuliwe ukuthi la ngiyophuma ngebhokisi, ngisho kuhlekwa nje kumnandi, ngithi phela umuzi wami loku kwami la, uyabona. Ngisho ingane nje mama ngifika ibheka i-TV ngifuna ukulayitha into engiyifunayo, lethani i-remote ngeke ngibheke i-TV yami. Akusinto le kumele ngisho mhla ngidinekile, kodwa izinto asifundeni ngisho uyabona ngisho ingane mangethe mawuze nengane, ingane yakho iba nesikhathi sokuthi uyitshele ukuthi mntanami mhlase kubalulekile ukuthi ufunde usebenze ube nomuzi, ngoba mhla ngahamba emhlabeni la ekhaya bokukhipha isokwenja. Uyabona mangethe into oprepare yona ayizi njengeshock. Ingakho sithi nabantu before bezongena emshadweni ney'ngane abafunde ukuthi lezi zinto ey'fana nalezi ziyaxoxwa, nomunye ingene isinke ukuthi hayibo kunento eso nekanje. Inkinga yethu Khuluma mfundisi wami. uma Hayi, sisadakwe uthaka, asikwazi mangethe ukuhlala phansi nabantu sixoxe sisho imizwa yethu, yabona. Kuyobonakala mhla sekuthiwa umuntu-ke usephakathi. Kumele yabona nje mangethe ngifuna ukwenza example. Ake ngithi inkosana nenkosazana angikutholanga nkosikazi enginayo. Akungangivimbi ukuthi ngithi mangidlalisa intombazane yami ngithi mafungaso, uyabona. Ngoba ezinye izinto mangethe zizoba painful mawuthola ukuthi sekuthiwa ngoba izothi ingane noma ikhuluma mhlawumbe ithi ubaba waqala ukubona ukuthi uyazala ngami, ifile painful komunye, kanti iqiniso lelo mangethe, uyabona. Kodwa ngokuthi iqiniso uma lingajwayelanga kujwayele ukuphilwa ngamanga, kuba yinto enzima. And mina ngihlezi ngisho ngithi yabona mangethe ngeke sikuphile. Bakhona abantu othola ukuthi bahleli emshadweni, umuntu wakhona uyakwazi ukusetha ama-boundaries, ngoba yabona nje khona usisi la uthe omunye khona oxoshiwe. Yabona mangethe ngihlezi ngisho-ke mina emndenini wakazikala, yabona mina mangethe la kwami uma ungakwazi ukuthi ulalela umthetho wami, mina ngiyaxoshana nje la kwami, whether ngiyakuzala or wisihlobo sami. Yabona nje mina la kwami mase ngibona ukuthi angikwazi ukuhlala amakhosi amabili awakhonzwa la ekhaya, and ngikusho nje kukuhle futhi ngisho ekhaya babazi bakandaze ukuthi cha bandla la kwami mina uma ungakwazi ukulalela umthetho wala kwami ukuthi siphila kanje, cha bandla umuntu nomuntu akahambe aye la khona ezothobela khona umthetho. Kuba inkinga-ke uma uthola ukuthi mangethe ngizotolerate ingane eyami engiyizalayo ngiyayixosha, kodwa le anginawo amandla okuyixosha bakuzothiwa ingoba ngingayizali. Izinto and eqinisweni ama-relationship afana nalawo mangethe afuna umama o-strong, number one, afuna nobaba o-strong, okuzothi noma kuthiwa kuthatha iy'nqumo ame nomkakhe nomama futhi ame nobaba wakhe. Ngoba ekugcineni mangethe ngenza isibonelo, unkosikazi eze nomntwana, umntwana useyaqala uyahlupha la ekhaya, mase ngithi ayi mina ngeke ngisakwazi ukuhlala naye, akumelanga ngathi uthi akayephi ngoba uyamazi akanababa, yabona. Same thing apply noma engimzalayo, uma ngimxosha akayibona akayila ayothobela khona umthetho. Ezinye zezinto mangethe yingakho ngisho ngithi zigcina zifika la ikhona ngokuthi umuntu noma addressa i-issue, uyabona. Ingakho ngithi mina iqiniso ngilithanda ngoba iqiniso mangethe liyamkhulula umuntu. Kumele kube nama-arrangement ukuthi uma kunengane engiyizalayo engahlali la ekhaya kuzokwenzeka ngishona, into le kumele mangethe iklikhe nami nje ngiyindoda, ngelinye ilanga ngizohamba emhlabeni, futhi kumele ngikwazi ukuthi kuyokwenzeka vele ukuthi lo angamzweli njengengane ayithwale for 9 months. Kubalulekile ukuthi uma ngiyindoda angibe nenye i-property, futhi na-understand ukuthi noma isegameni lethu, kodwa le ngenzela ukuthi yonke ingane yala ekhaya nje nawe ezokuxaka uyixoshele lapho. Yabona nje mina mangethe ngiyengitshele ngisho iy'ngane zami mina ngihleli nazo la ngithi
Yabona mina mhla kwathiwa abantu bami umuntu nomuntu usefuna ukuncika ngami, mina ngodayisa lowo muzi uphakathi, hhayi ngoba ngoba ngudayisa umawini ngoba nakho ngisho umawabo uyazi ukuthi uma ngase kuthiwa uyahamba emhlabeni iy'ngane zisale zifuna ukwenza umathanda, mina ngodayisa ngimtshela nawe ngiyakuphi ilungelo lokuthi kunokuthi umuzi wethu hijackwe iy'ngane esiwusebenzele udayise iy'ngane yabona mangethi into uma uzoyikhuluma kukuhle abantu abafunde ukukhuluma izinto kukuhle bangameli impi. Iloko nje engithi angikusho ukuthi abantu abakufunde lokho, abantu abakufunde lokho ukuthi khuluma izinto. Yabona ingane mayonile, yabona ngenza isibonelo, ngizwe nje abanye bethi enye ekhozi havo kathi umuntu hhayi mina ingane mayigula ungafoneli mina ufonele umngani, ngeke kube nephisi kulelo khaya. Ngenza example, ake ngithi manje ingane ayihlali la ekhaya, maybe izalo unkosikazi uze nayihlala noyise, ngenza example, akumvimbi ipoint lokuthi le ngane le noma ihleli noyise lapho esegane la, le ngane eyakhe, akukuvimbi lokho. Kumele sibe ney'nhlelo thizeni, zonke izinto zibe transparent, zibe nobulungiswa. And in such a way, le nto ngihlezi ngisho ngithi ngisho ingane la iyongcwatshwa khona, la yomele ilotsholwe khona, uma ingane ngiyikhulisa ngingayizali, but ngazi ukuthi ngelinye ilanga la ekhweni lami abantu bamasiko kumele ngikuprepare engqondweni yami, ngazi ukuthi le ngane noma ingashiya ishonile ngeke iphumelele nayo, futhi ingane ikwazi lokho, ngoba ekugcineni izinto mangethe ey'khoza yonke le havoc ukuthi abantu bangena ngepropaganda ngamanga, ukuthi umuntu hayi bese ngimthatha njengowami. Mamela, yabona mangethi into engasiye yakho kumele uvume ukuthi akusoze kwabe yakho. Yabona mangethi ngifuna ukuthi yabona nje kunomfowethu esike samngcwaba ubeyihlala nentombi yakhe eKipitili. Intombi yakhe yakwazi lokuthi mhla ufile ngeke ukwazi ukuthi ekhaya ungamngcwaba kulo mkipito wenu. Bayofika abanikazi balowo mzimba, bathatha umzimba bayongcwaba endaweni e-right. Izinto fana, yabona nje mangethi izinto ezoyingisho ngithi fana noma kuthiwa yabona nginomuzi la eGoli, uma ekhaya sinenkolelo yokuthi wonke umuntu oshonile ungcwatshwa ekhaya, unkosikazi akatshele. Uyabona mangethi umuntu into atshelwe yona kukuhle akasoze aba namandla okuma ayiphikise. This havoc ikhozwa yithi singena kubudlelwane mangethe, siphushwa imizwa, siphushwa yini, and size sisabe nokubuza eminye imibuzo ukuthi, ngoba yabona ngenza isibonelo, uma unomyeni uhleli naye endlini, unendoda uhleli naye endlini, nishadile in community of property whatsoever, eney'ngane, kumele umbuze mhla uhambile sithandwa sami kuyokwenzakalani la ekhaya, uyizwe inhliziyo yakhe. Uyabona, uzokutshela ukuthi hayi bayofika abafana njani, all those things, izinto lezo mangethe and yabona into elimaze mangethe imizi eminingi, asikhulume. Yabona ingane siyithethisa kwana kuseyisha, akukhulunywa ingane esalokhu igaqa iyobamba ihitha ukuthi hayi bo le ngane izosha, ngoba masibona le ngane hyperactive kunalezi zinto ey'thengwa kuthiwa yini ikhodi ukufaka phakathi, lezo zinto zivimbela ukuthi ingane ingalimali. Thina kwezinye izinto ezisilimazile mangethe akunankinga ukuthatha umuntu onomntwana kodwa ibani nevu, futhi indoda uma uzoyishada uyalazi imenemene lakho iqili, uyalazi iqili ukuthi le ndoda yami vele iyiqili. Kungenzeka kwezinye izinto ngingayithi le nto oqeda ukisho mangethe uthi even esithenjini kunefamily kibe amaqili, uthole ukuthi bona barejista umshado ey'nkantolo, unkosikazi omdala uphethe incwadi yamalobolo. Uyabona ubuqili, kodwa izinto mangethe mayikhulunywa, ngisho umuntu ungathiwa uphethe i-marriage certificate, ziba izinto uma izinto mangethe zikhulunyiwe. Ngifuna ukwenza isibonelo, thina most amaZulu unalento yokuthi unkosikazi uma engakayi esigcawini akaphelele. Ngifuna ukutshela ukuthi mina mangethe ngalobola ngambese kwabusiswa amaringi, umngame ekhaya mina watshela kini ukuthi mamela-ke mama, uyoze uphelele la ekhaya ngokusemthethweni mase uzile wazokwabo.
akusiyicala mangithi into ekhulunywa mara akangamele ukuthi ngife uyimayitshela iqiniso. After isikhathi sakwenza lokho everything, that's why ngisho mangithi inkingi isekutheni izinto mayingakhulunywa, mangithi izinto azikhulunywe ngendlela eright, zibekwe etafuleni. Ngalawo mazwi ami mangithi iloko nje, but ingakho ngithi mina kungconywana ngempela ingane. Yabona ingane mangithi unokuthi kuthiwe ubaba lethi akusiyo ubabami, lo babami ubheki. Yabona, ngenze example. Izinto lezo kumele wazi ukuthi uzongena uzothatha umuntu number 1, le ngane ngeke ukushintshe ukuthi inoyise oyizalayo. Kumele futhi lokho ukwazi ukumukela. And number 2, ngeke uvikele uvimbezele ingane ilungelo layo lokuthi ibonane noyise. Uyibona ngeke futhi utangayibuka. Yangandastand ngoba ithatha uyibhekise kuwena ukuthi wena bungafila kanjani ingane yakho awukwazi ukuyibona. Ingane mangethe uma nje uzothola umuntu onengane melazi le ngane inoyise and mayize la ize lapha izobona ubaba wayo. Yivume izinto kumele lezo uyi-understand mangethe. Futhi ke eqinisweni bazalwane kumele sikubeke zonke izinto sisizwa uKristu. Umuntu nje osisiza kuyona yonke ama-challenge esibhekana nawo sisizwa uKristu, ngoba ngeke mangethe ngenza isibonelo ushada indoda enengane mawuqeda uthi le ngane ayingizi la izobona ubaba wayo. Ilungelo layo lokuthi ibone ubaba wayo. Yabona, and as much as nawe uyi-step father uhlala naye, le ngane kumele ihambe yokwazana nezinye iy'ngane zakubo ukuze ingane kusasa ingagcina ithandana zodwa. Izinto lezo mangethe kumele uyifake nje engqondweni, and then ngokusiza uNkulunkulu akusize, everything will run smooth. Mara i-problem iyo lento yamaqili oqeda ngisho ukuthi sekuba i-network isase-right mangethe. Ngiyazwakala bazalwane. Into elimazayo mangethe ile nto yobuqili ukuthi mina ngiyakuzwa mfana. Ingane seyizohamba la engathiya kuphi kanti iswa kwenye indawo. Ubuqili-ke lo. Izinto nje azenzeke ngendlela eright. Uma ingane kumele for example ishiwe kugogo, ithola le gogo, simple. Akube nje nezivumelwane, wonke umuntu abe nezivumelwa, futhi umtshele umuntu ukuthi yabona mfethu, ingane yakho le oze nayo ngiyithatha njengengane yami, kodwa mayenza ukubheda angeke ngiyinike i-special treatment mina. And mangethe ngifuna ukusho lokuthi enye into esilenza ama-voice emadodeni noma futhi nakomama ukuthi komunye usuke amandla omnotho angabibikho. Kunobaba bakwazi ukuhlukumeza omama ngenxa yokuthi banemali, and kunomama bakwazi ukuhlukumeza amadoda ngenxa yokuthi kunemali, ngoba eqinisweni zonke lento esikhuluma ngazo ziyawadinga ama-finances. Yabona, ngoba omunye uzothi ingane mayihamba athi usuyotshela ubaba wakho wakuthengela i-uniform ngoJanuwari. Akusasiyimpilo leyo. It is not life. And ingane akumelanga ifele ukuthi ihambile iyawubona u-biological father ususincikiselela nge-shelter ube kodwa wena wawuvumile. Sekumele manje sifele ukuthi ngoba uthi hayi njengoba uhamba-ke usale usumtshela akuthengele. No, it's wrong. Izinto mangethe leze kumele oze naye njani zibe nani, zibe nobulungiswa. And ngifuna ukutshela wonke umuntu la, uma ingane ongayizali uyivalela iminyango, uvalela lezi zakho ezele, ngoba uNkulunkulu-ke unayo i-tendency yokuthi aphakamise lokho kulahliwe okungafunwa. Meqeda ukukuphakamisa yiko futhi okuyokwenza ukuthi uye emgodini ubulawe wethu, futhi uthola ukuthi lezi zakho bulokhu uyikhukhumeza la uthi esasemshadweni zize zihlule ngisho ukuthengela ngisho ibhokisi nangamhla ufile ufike yona le bingavumelekile ungena izongcwaba. Uyabona nje into ebalulekile, khulula inhliziyo, usizo uNkulunkulu, umncenga uNkulunkulu, ngicela ungisize lesi simo ungifake kusona ngoba nakho ungithemba. Ngiyacela ukuthi bonakaliswe. Emva kalokho everything mangethe will run smooth, ngoba yabona nje sinodade wethu abaney'ngane, abagane ney'ngane, futhi lento akusinto esingayiqeda namhlanje. Ngisho izalukazi endulo
zazihamba ziyogada ney'ngane ngeke and enye into zona lezi iy'ngane esikhala ngazo yithi esisuke sihamba sayozenza njani njani. Iy'ngane usisi oqeda ukuphuma la ukhulume kamnandi, ingane ayinacala, icala likuthina esithule ukwenza ama-arrangement ngendlela e-right, and kwi-responsibility yawo wonke umuntu ozela ingane angayitholanga emshayidweni ukuthi ayivikele, ayi-protect. Uyasibona isimo la uhlala khona ukuthi mangasufe ngeke ibe right. Iba ney'ndlela-ke uma ukuthi kubiza ukuthi ubhale iwili ubasherele ngokulinganayo, enza so that ikusasa kungeke kube nengane yokuzonda uma ifika ethuneni lakhe ifuna ukufela ngeshamatha awuncwatshwa. Ngoba uyabona wonke umuntu ogane nengane eqinisweni uyalazi leli qili ohleli nalo ukuthi mangase kuthiwa namhlanje ngiyashona, ingane yami mase hlangene nabantu bakubo bayoyixosha futhi ngeke bayifake ngisho kwi-program. Uyakwazi lokho, akusi phela mangethe sikhuluma iqiniso. Uyabona nje uma ushada unkosikazi uyamazi umkakhe inhliziyo yakhe, uyamazi umthakathi ohleli nayo ukuthi lo umthakathi i-tribune ehleli uma uyamazi ukuthi lo muntu lo akunanto angathiwa ngempela kusasa engayenza. And bokufunda ukuthi ubhalanse izinto. If uyabona ukuthi le ngane ayamukelekile la, hlala phansi futhi umbonise ukuthi mamela, yazi ngobani akwamke ingane yami ngiyabona yamukekile, mase ngithola imali ngamane ngithenga umxhaso, le ngane yami ibe lapha, ngazi ukuthi njengoba nawe uzofe zakho uyishiyela izinto, nale yami ngiyafisa ukuthi kusasa ingahambi ingizonda ithi ngakhe. And kubuhlungu mangethe ukubona ingane umzali ekhetha umshado ekhetha indoda ukudlula umntwana, ngoba ezinye izinto kumele siyikhulume lezi. It's very painful ukubona ingane ikhuliswa umalume, ikhuliswa umalumekazi, ikhuliswa ugogo, uma wayo uhleli kamnandi lapha, leziyana zidla ama-Kellogg's, zidla ama-Weet-Bix, le ivuka ngomfudumezo. Sikho-ke futhi ngingangisho ukuthi asikho futhi-ke isibusiso esiyoqhamuka lapho. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyayizonda indoda enganakekeli abantwana, but lize lithi ingcono nendoda engakholwa kodwa ibikwazi ukunakekela umndeni wayo. Asikuyekeni. Yabona nje uma umama iy'ngane zakho lezi zasemshadweni ithengelwa iy'mpahla, khumbula nalezi ayizala ngaphandle so that iy'nhlanhla zakho zizovuleka, ngoba ngelinye ilanga wakhumbula amazwi wami ukuthi bake basho sikhuluma ko-TikTok, as much as lezi zakho zivuka ekuseni zihanjiswa nge-transport, naleya imvula liduma yona ihamba ngey'nyawo, ayaziwa nokuthi igqoka usayizi bani. Ufuna ukukutshela ukuthi wena nale ndoda ohleli nayo akekho ongcono kunomunye, ngoba abantu banomkhuba mangetho ukuthi kulezi zimo ey'soba yi-defend. If yena akafuna ukuyondla mamela, indoda uhleli nayo omngcono ngamane uthi ngicela mina unginike imali ngenze sure ukuthi leyo mali ngiyayideposita, ngibone ukuthi ingane uma ukuthi ngithi uyalazi leli qili lakho ukuthi liyakusokolisa nawe endlini, ngoba ngeke mangethe uhlale nomuntu endlini ungamazi ama-weak point wazo. Ngoba ngifuna ukutshela le ngane, yabona le ngane the more ikhala, inyembezi zayo ziyoba udaka empilweni yakho. Wena ujabuliswa ukuthi laba bakho bangene private school, bangene ey'koleni ey'durayo. Yabona yena lo hamba ngey'nyawo oba isiqhaza ongena esikoleni lesi esibhedayo, ngelinye ilanga yazi mina mangathi ngize ngibe more deep in such a way that ngifuna ukutshela nje wonke umuntu la, ngisho ingane ozothola ukuthi indoda yakhe iyenza usukhona, ngoba kuyenzeka nalokhu manje kumele sikhulume ukuthi ukhona ey'fika vele usukhona. Ungalokhu ukhohlisana nalabangani bakhe emsebenzini uthi mina ngamane ngife, ngamane ngenzani. Kungcono wena uma ufa kunale y'ngane zakhe izofa ngoba ingane uma isifikile mangethe ayilethanga. Yebo, ayinalo icala, ayikaze and ayinalo icala. Ngisho inhliziyo yakho-ke ingakavumi ukuthi njani, kodwa enza sure ukuthi nayo ayidle ifane nabanye abantwana. And futhi umncengo, uyabona mangethe into esishayo thina amakholwa, sifuna ukuthi uNkulunkulu mangethe uma umezweni lakho uNkulunkulu uyama nawe. Abantu kumele bakwazi lokuthi immediately uba neqiniso, uba nobulungiswa phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu izulu liyehla lizokusupport lime nawe. Ngoba ziningi mangethe izinto ezenziwa abazalwane, umuntu afuna uku-impress umkakhe, ingane ihlupheke. Futhi ku-worst part bamangethe abantu besifazane yibo abantu abathanda ukuzwisana ubuhlungu ngendlela esimanga. Umuntu ufika indoda yafelwa inkosikazi, uzogana la ikhawazi kahle ubaba la umama washona, aphinde azondele iy'ngane zafelwe unini. Ucake ukuthi
yini ayikho into ebuhlungu nje ukuma yabona bazalwane kunento esibesikhuluma i-foundation yenyembezi ayini foundation yenyembezi bokwazi ukuthi leyo ndlu ngelinye ilanga ngiyocollapse njengendlu yawe eNigeria yalimaza abantu. Foundation yenyembezi iyocollapse ufunda iBhayibheli ukhuze ngelimi and there will be no prophet okutshela ukuthi nihlupheka nje ingoba nalahla ingane yakhala hlupheka. Ngoba abantu masebenza amanyala baze bafuna ukukhotha amaBhayibheli. Yazi mangethe mangase ucheke uAbraham. Lithi iBhayibheli uAbraham, yabona uAbraham mangase ucheke uAbraham uma exosha isigqili. Waye aware ukuthi lengane kuphi. Ingakho noma esefile uAbraham ufunda iBhayibheli wangcwatshwa ingane zakhe zombili. Wayelokho eyimonithile. Lento ukuthi because of ama challenges esikhashana you decide ukuthi uzo rejecta izingane. Lezo ingane noma yamfuna ukutshela noma kuthiwa ngiyazi ezinye zazo angikhulumele ziyeyisa kasiqeda ukuthi ziyadelela kuliqiniso. Ezinye mayizile zizokutshela la zithi umuzi kaBaba njani sikhohle ukuthi nawe ukhona unkosikazi siyakwazi lokho. Phezulu kokweyisa konke wena umeyiseka ngako uNkulunkulu wakwenzela umusa. Yibani nendlela ukuthi yazini into engcono laba bafikele kagogo sibabonele khona njalo futhi bazi ukuthi mina nginankinga nabo mhlaba yekukweyisa ngoba vele ngeke ukuthi akekho umuntu ongahlala nomuntu odelelayo. Ngeke. Simple. Ngoba ngisho wayathanda awuthandi kwi-obituary lezo ingane zobe ibhaliwe. And yoba buhlungu ukuthi mangethe uguquke sewumdala sewuyisalukwazi ingane zakho seyingabanga yilutho usubona zona lezi and yazi into ebuhlungini ukuthi mhla uNkulunkulu ephakamisa lezi obungayifuni zona zolokhu ishilo zithi umali. And by doing so inhliziyo yakho iyobe ibusy. Asikufundeni sonke masindisiwe ukuthi insindiso ibiza ukuthi kufe thina ukuze kuvele uKristu. Ngalawo mazwi wami ngithi bazalwane ngiyazi ukuthi endleleni akukho lula, endleleni kunama challenges. Yonke lemize niyibonayo ineyinkinga zayo kodwa abangakabi nabantwana bakufunda ukuthi umntwana kalahlwa. Uyabona yonke lonto asifundeni. Ayikho into ebuhlungu ukuthi ingane unengane awazi ukuthi iqokisa izibani awazi ngisho ukuthi all those things asikufundeni lokho. Bazalwane ngiyanithanda into esikufisa ukuthi wonke umuntu abe nomndeni oright nomndeni onenjabulo. Izinto ayikhulunywe kukuhle ukuthi la yabona ngisho ingane mangithi ungayizala kumele umuntu akwazi ukuthi okusala ingane yami akukho la ngayilahla khona. Khuluma nje kumnandi yabona kumnandi nje kukuhle. Akusangameli ukuthi kuze kuliwe. Yabona ke ngoba ufuna ingane zami nezakhe angiyifuni la. No. Akusebenzi kanjalo. Axoxe ngelinye ilanga uNkulunkulu uzokwenza. Ngiyabonga. Mphathi siyabonga kakhulu siyasizakala. Kwabangakabi nazo izingane siyani encourage abazalwane ukuthi ungaze ube nazo vele uyeke nje. Kwaba nazo ngoba kuyisilonda sakho ohlala uyinwasona impilo yakho yonke. Siya kuma festive season manje. Zikhona eziyoba zigoke kahle zizinhle, khona eyoba zihamba ngeenyawo, zihamba ngophaqo. Ezinye ziyakhishwa kuyiwa ko-Cape Town, kuyiwa kuphi. Ezinye zilusana ney'nkomo. Ikhona leya tendency ukuthi lezi ngane ey'tholakala ngaphandle komshado izona ehlele ekhaya nogogo zilusana nezimvu. So bese kuthi lezi zasemshadweni zihlala nabazali bazo eGoli ziyafunda. uNkulunkulu ke kasena umuntu futhi akawadla amandla omuntu. Ayikho ingane yadecide yachoose ukuthi ifuna ukuzozalela emshadweni wakho. Uma sikhona ingane yenza iqiniso phambi kwaNkulunkulu ukuthi awubi nacala phambi kweNkosi. Siyabalekelela namanje abezwayo njengoba siya kuDisemba siyazi ukuthi niyayithenga impahla zikaKhisimusi. Yenza iqiniso phambi kwaNkulunkulu ukuthi uma umi phambi kwaNkulunkulu unembeza ukungabi nalo icala. Ayikho into emnandi njengoba neqiniso phambi kwaNkulunkulu noma kuthiwa abantu abakubonanga. Uthi kuNkulunkulu you know ukuthi kulezi ingane mangithengele ezami iteke lika 1000 nazo bengiyithengele iteke ka 1000 wena uNkulunkulu ufakazi. Ziyahlukumezeka izingane ngoba oyise bakhetha ukushada nawe. Ziyahlukumezeka izingane ngoba omama bakhetha ukushada nawe. Ingane idonsa nzima, tshekelwe iqathula ubaba khona uyasebenza unalonke uhlobo lwemoto.
ibonakala igeza imoto zikaBaboya emayisuka eGoli ebuyile ngathi isebenzi saleka kanti ingane yakhe. Lezi asuka nazo eGoli qhamuka iphethe igqoko Nike kwa-Adidas. Lo bamphathele emachayineni mabayehla. Unuka insipho nje lezi impahla bamdeza. uNkulunkulu akasona isithombe. Mayingabikho ingane ehlukumezekayo noyikhula kanzima ngesizathu yazalelwa ngaphandle komshado bese kuba khona abadla ama-benefit omshado. Nazo lezo esemshadweni mazingayitholi ihlukumezekile ngenxa yokuthi ubaba wakhe ethi ukuzala engakashada. Kuyibhadi nakhona ukuzalwa abantu abangakhulelwa ngokomqondo ngoba lezi zinto zonke zidlula ziyofika kuwena. Njengoba yasho umfundisi uZikalala kunezinto ekumele siyidiscussa kumnandi ukuthi shona uma ngethiwa ngelinye ilanga uyashona kuyokwenzakala ini. We've got people abangacabanga. UJesu uthi indoda ehlakaniphile before yakhe indlu yayihlala phansi icalculate. Sinabantu kumanje abazi ukuthi uma ngathiwa kusasa uyafa kuyokwenzakalani because they choose to ignore everything but everything is okay. It's not okay. Baningi abantu abehlupheka uma ungasekho. Yabona nje kumanje imali kunendoda imali yokuthi kuyodla ingane ifaka ngasese engazi umama ngoba umhlayazi ukuyaliwa. Lapho mama bavutha kabi kodwa bangamaqili. So njoba kumanje kuyinkinga ukufakela ingane zakho imali yokudla kuyokwenzakala uma ungasekho. I wonder labazalwane kwehla kanjani ukudla. Kunendoda nje ithi angifuni emagoya la ingane zokomunye imizi emzini wami. Ikholwa isindisi. Ingane zikhula sinako lo mqondo lo baba kaza sifune empilweni wasixosha wasibiza ngamasela ukuthi masikhona kulahlekelwa izimali masikhona kulahleka ukuthi nokuthi uNkulunkulu uvamisile ukuma nalo orejectwayo amgona. So ke siyafisa ke ngane zakho njengoba sikhuluma nje mawungabiki ingane ehlukumeze ngoba ayikho ingane yakhetha ukuthi ifuna ukuzalelwa kwaZwana ngaphandle komshado uzana hambe ilalela wabuya nengane ayikho ingane yakhetha lokho. Sisinelisiwe sibingelele wesise egameni lika Jesu be greeted. Silapho bafowethu namhlanje ebusuku. Uyaphila sisi? Amen bazalwane ngiyaphila ncapho kaNkulunkulu. Amen sisi. Amen babezwana. Hayi solo sithamele Nkosi yami Nceko. Angazi ukuthi ngizothi ngicela kuphi. Mina nje asengicele ngestory sami. Ngizothi bufakazi kodwa konke le ngizokukhuluma sengendlulisa. Ngemusa waNkulunkulu mina ngikhulele ekhaya lesithembu mama angilomncane. Okay. Bengingumntwana angazi lo kanjani noba ngilo bengilahla bengumuntu nje makuthiwa kunemlo ongathola umntwana hayi ukhona nelisiwe ungamthuma ahlale kakho uyabo. Okay. Ngiyayazi Lese leyo. ngifike ngiyahlupha noba bengingezwa nje ngilo mntwana nami longeswa kodwa baba ngithanda nje ngiyakhumbula bekangithanda kakhulu baba noma bekangichecka njalo right le ngithi hayi ngi-right. Kanjalo ngiphila leyo mpilo leyo nje ngibona ukuthi hayi noba ngilakhaya ngiyalusiswa kakhulu inkomo. Kanjani noba phela nasibaba bamunye sibamama munye bakamamkhulu bangale uyabo kodwa ke namama wesanazi izingane emshadweni zikhuliswe nguye baba futhi akukaze kwenzeke ukuthi ngathi bake bebaye ekhaya kubo bosisi labadala nabo labadala but angikaze ngiyibona inkinga until kuze kube nyalo kuze wahamba baba nje hayi kuhlangene kumnandi. Lokho kwangilimaza nje bekungilimaza ngake ngabhala sibongo esikolweni gogo losala baba wakamakhanya ngayishintsha ngathi senginelisiwe emakhanya. Abambe kwabuzwa kwathiwa yenelisiwe so ushintshe njani ngathi hayi lapha kaShiba vele ngafika nalo mama ngisiwa khona. Ngingwalaba labadala ngikhomba bona ngithi ngafika nabo nami hawu akusine bakamakhanya labafika na mama ayabizwe baba ke ngiyalwe ayaqale nginothisa baba ngimtshela lapha kuthishayo lomkhulu ukuthi hayi nilapha ekhaya baba ngiphatheka kanje sengize ngihambe 3 wemisi ngiyalahlwa ngithathwa ngibani ngiyohlala khona le ngifike ngiyahlukubezeka ngithathwa ngibani naka mamkhulu ngibuya khona. Hayi akungiphathi kahle nekulusa mina yonke into uyabonga ngolokungenze ngenza lento le. Abengingasi umlophiwe kahle ngasesikolweni ngasekufundeni kakhulu vele bekhona lezihlohlohlo
ngishiwe ngilabancane bangibaye phambili mina bangishiye ngemuva. Kodwa-ke ngibonga uNkulunkulu ukuthi laba babeswane laba bebangathi vele yiqandolo kubahambela kahle. Ngimnyalo lengibondlako manje ngimleli nanyelo ngiceda ukukhuluma ngevideo call ngike ngaphuma sebangifonele hey uthenge emateki lapho uthenge ini ngiyehleke ngingedwa but angibatshelanga bona ngibuke ngithi labantu bebaphila kahle laba mina bengithatha iyuniform leyindala nginikwe mama enza njalo. Kodwa uNkulunkulu amhle sengimi ubaba nje waze washo wathi eyinelisiwe kuboma noba indoda bengizathi mangihambe emhlabeni livuke lelikhaya noba labafana. Ayikho sengiphila ngawe mntanami la khaya. So sengifakazela laba labasho ukuthi umntwana lo ngathi akanakekile kahle. Uyafama lokuba lisizo baba. Yo, Ekugcineni. khuluma siyajika. Uyafama lokuba lisizo mina babeswane ngake ngakutshela ukuthi ngibuya emshadweni lobhlungu ngake ngafakaza ngako bekuyiSunday nje ufuli live. Ekhaya ngimind mina kufaka 5000 ngilama kitchen nje ngenyanga. O4.5 athi mama hey Nelisiwe le mali ngisho babokha sasebenze eParliament angikaze ngiphiwe indoda lele ngaka. Nothi ukuthi kumbe ngisuke ngichoma ngindlela lengithanda ngayo umndeni wami nalendlela lengithanda ngayo abantu abami. Sengimi ngifondele ngibona le ichichichile kwendeni ubosama 500 ngifake nje ngicomplain ngithi bothatha lengaka ninike sisi lomdala nibothatha lokungaka ninike bani. Bazalwane bantwana ngicela sibanake ngendlela lefanako. Bantwana kuba silonda kakhulu but nje ngakwendlulisa sengichaza ngibaba kuphela lo wayazi ngisemncane namama makubizwa emhlanganweni kulaba labadalayo siyaphilelana kumnandi kubo sekuba right konke. Sengisa la emshadweni babeswane mangishada mina njengoba ngasho ukuthi ngakhanda lo babo abantu abami ningicolele umsindo weliswane lami lapha angikhalali. Ngakhanda lo babo abantu abami lapha ashadile mina wathi ngimama bantwana mase kuhamba emshado sekuyashiwo so uyasho ukuthi hayi sengifele ngaphakathi so kuyasho ukuthi hey wena bekashade naye le ntombazane wakaNkosi lo muntu hawu sekude ke kujika kude kuyemva la khakhami ngifike ngimncane kulo mzuzu ngendlela ngangihlukubezeka ngayo ukuhlala ekhaya lelikhulu. Hey uyabona ekhaya lelikhulu mawuthi ugxokusele ingane yalendoda usengenayo wena ingane la kwendeni ugxokusele ingane nje kumbe kusebusika bazosa bayibize labantu labadala kuthiwe akabalule igiba bayibala ubuka ukuthi ufake engakhi ngaphansi umgxokuseni uyabo sebakhuluma kasalisiza ukuthi hey kuba ukhona lazi bani umntana wakhe ngakabi nje uswa ukhule naloko ngikhule naloko kukhule nje kukhule ngigcine ngingakanaki kuhambe ke vele le ndoda mayingenaso lesisekelo nje noba phela baya actana labantu lesishada nabo mina bekathi usindisiwe kodwa ngabona ukuthi hayi asikho sisekelo kule ndoda. Kuhambe kuthiwe ulanda bekangabanaki lo sisi bantu abakhe nje inhlobo mangifika ngicabanga ukuthi iminyaka nje vela kwenzeke ngibone kunento lethunyelwe inganene. Hayi kuhambe ngizwe indoda seyithi mama yolanda likhekhe lengane kuphi liphathiswa ngilo mama manje siyohlangana edolobheni ngiyothatha lezi zinto. Uzohamba babeswane ekseni ngalamhla uyawubuya kusasa entambama. Kwelikhekhe kakhona seyengcila ibirthday beyiphela beyilamhla ibirthday. Iyawubuya kwelikhekhe kakhona yemisoswana kuswi wesikitshana kubuthwela phakathi dobha phansi. Ngithi mina yabona lana ngiyalingwa ke manje la ngimncane. Solo ngiyakubekezelela konke lokhu ngiyakubekezelela. Kuhambe sengiyabona ukuthi la vele shothi sekuyantshontshwana la noba kuhamba kuthiwa kulandwe into kubuye nje ishwanele engaphili nengane kuthiwe hey uthe mama sibokunika nangi 20 rand ngibekezele khona lilanga lengeke ngilikhohlwe ke ngiye clinic shothi lapho kwase kuyifinally sivele bese kuzoqhuma i-divorce lapha ngakini athi asihambe nele ingane ezizimbili ugula lo mfana lomdala ungathi uya emehlweni lomncane kufuna aye emahlebeni ezindlebeni manje line la government uyalasi ke nceke kukaNkulunkulu ukuthi liba lide malilide lapha athi noma lo mama wengane uhlala ngasedolobheni uzomnika le mali le angenise lomunye nawe ungenise lomunye ngala ngikhulelwe kuleyo mzuzu hayi ngiyahamba vela nginankingi ngifike sisi lapha ngimbingelele kahle yebo sisi nayo imali yokubhadala
ngicela ubhadale uthi ngibonga unika ubhadale. Shothi ngichubeke ngiye kuleli layini lalabanye phela lalokunye kugula nalona abayise ngalo. Ngithi ngisehlele kungenela icingo kuthiwe hey ubentelani lobulibani lobekhwanadi. Ngithi mne buphi bulima umthane bantu lena akasanamali yokubhadala akasanani umentelani isilima lomthane bantu. Uyabo sekutuswa lona kakhulu nekukhuluma nje lomthane bantu umhluku betelani. Ngithi mne kanjani noba phela ngimnikile imali uthi lo muntu awukamniki imali. Hayi ngidonsa umntwana aphindele kumfana asambe siye ngale kumama wakho siyocheka. Ucampela kuthini sise manga kuthi noba phela ngunikile imali lapha 200 yokubhadala nami ngasana 200 bengiphethe 400. Siyayi kwathiwa ngikunike 2 nawe uzawuhlangala uma ulambile nami ngalesibhedlela lapha kubombabane kubothiwa ubekisebe 10 rand ingene. Vele uhlala khona la edolobheni. Ngithe ngingakanaki nje ngisathi ngibuyele nangiyamnayo iveni yapaka lapha. Usuyaheleza bengishaya ke mneswana. Bengishaya nje uNkulunkulu wangisiza. Usuyaheleze ngokukaNkulunkulu sengivele ngileyilonda sezinengi. Lo ntombazana ngemncane kunaye kanti vele emdala ngiyamhalela ngiyamkhanuka vele ukuthi uyabona nje nyalo lamangala sawakhulumile sizawulimazana lapha phambi kwabantu. Afika ngidonse kabuhlungu athi udlalana ngemfati wami. Ngithi ha ungani wayiphika ukuthi ngumfati wakho lo. Mina ke ngasale amantombazana abamathathu. Ngadlala ngemfati wami lo wangidalila abantwana. Lo muntu lona ngacala kuphuma ngaye elawini. Emaswadi ke analokuxhuma lokho nje. Ngiyela ngaphuma ngaye elawini lo wangikhombisa ukuthi ngiyindoda. Ngithi mina ngiyaxolisa ngosami baba ngicela ukhulume liqinisesisa ngikakunikini imali. Awu ngisho ngihluthelwe ingane le. Angibayekele noma nami bengiye eclinic ngale. Ngasheshe ngaceda ngiyibona futhi iveni yaceda lapha. Ngathi nje mayiphuma swane mangiphuma la kule clinic nami ngiyoyicheka. Angimshayanga kanje intombazana ngekuka uNkulunkulu sisu silapha umduduhla. Ngathi nyalo ngishayela ukuthi kade kwacala ngibekezela lapha kuhle kuthiwa kuyobona izingane ekhambeni nezingane kuyohlala leni weekend yonke. Ngamushaya. Sengichaza ke ukuthi ngekuka uNkulunkulu la mshadweni ugcina ulahlekelwe nginembeza ngempela. Ulahlekelwe uNkulunkulu futhi kube ngake ngahlala kulo yamshado. Bengizofa ngingakamboni uNkulunkulu noba one lapha bekaqambe manga. Ukuthi yena ngumama webantwana kanti umuntu wakwashada. Yes. Kuhamba ke lapho swane kwathiwa sekunemhlangano kwathiwa hayi izingane makoti kwaba nemhlangano nje emndenini. Izingane sibone ukuthi nawe khulisa zakakho nalomnye umfazi abuya khulise zakakhe. Ngathi mina hawu kuzobe sekwenzeka kanjani ke impilo nje. Kwathiwa kuse yabona bakhuluma angazi ngokuthi abakubonisi bayakutshela bathi hayi uzowuhlala nje ngale kakhe nawe uhlale ngapha kakhe. Kusho ukuthi sithembuke leso. Ngikutshela swane belingekho lamahala bugunqu kuyabukiswa. Lamhla ingalalo uyabukisa mina angiphiwanga lokubukisa. Ngivele beyisheshe ibuye esandleni kimi. Sengisesithenjini nje ngaleyo ndlela. Kwaphinde kwaqatshana ke wakhandakala shothi bekangakinaso similo sokuyibamba noba wakhandakala evenini emotweni yalomunye sebabhizi. Wanyanya lapho kindoda waphinde waqitheka ke wabuyela kubo. Vele kungumjikojo lendoda lengiyihlelele lapha iyaganwa kuliwa ngezingane. Namhla izingane zinikwe gogo lo mama wakhe bekangakendi la emshadweni lana shothi naye step mother lesi. Lamhla ziyiswa gogo lezi buya zinalomunye umoya izingane. Lamhla zikumama wabo mbamba. Uyabo azihlali ndawonye le izingane zifunda imithetho lehlukahlukene baba. Zithi nawe uyafundisa ngapha ukuthi thina lakhaya sihamba inkolo senza kanje. Le akutshela ukuthi umntwana thini lena senza ngokuthi esontweni lagogo. Uyabo le inkolo azifani ngeke ngiyijajeke. Ubone ukuthi la ngeke ngiphile kahle nalento. Isalise ngaphandle ubuye ugone lezo ngane ubekezelele konke lo. Ngiyabona swane ukuthi angiphakamisa izandla la. Ngiyawugcina ngihlanya. Ngagcina vele ngaphakamisa izandla ngosami ngashiya ngeke uthula. Kodwa nje lengikubongako izingane zakhe uyayinaka webantu. Asilwi futhi kangako le esayidini nje lesalikhuluma vele isikhathi lesiningi ngikhuluma noba wabosuvela uba nalesithembu shothi bekasithanda. Ngikhuluma nalolo wangikhipha kakhulu lo sisi si right futhi saxolelana nje ngathi ngiyixolela sisi phila kahle nje akungabi nankinga awuyihlalele nami ngiyihlalela la ngiyisamela khona ematoho nayo udlalela izingane ngiyakhuluma nazo noma ngakunini.
lenqane ikumama ukuthi ihlushwa yi-asthma kakhulu. Sakhuluma ukuthi asibange nje bantwana, ngifuna ngidlulisa lokho, angeke ngiyambonga futhi lapho uNkulunkulu akwenzeki sibabange kangako bantwana naye baba wakami. Kodwa nje la mshadweni ngeliqiniso lonke leliphelele, le ndoda lebengishadile, hayi ngingathi emadoda noma ngiwazi konke, abanabo lo buqili babeswane, athi umuntu behlukene, kanti le wena vele kahle kahle sowulandwe ngathi ungikhisha ingelo wale ingane. Ngoba ngangikhisha ingelo mina ngale, bayahamba abantu babonane, kwaze vele waphinde wabuya, waphinde behlukana, kuthi inkomba vele besibonana. Noba nalezinye impahla zachamuka, sezichamuka le, kuthiwa lamabhuluko lawa baba wawashiya esele kuye, shothi vele bekaney'mpahla le. Sengakhohlwa ukuthi hawu leli bhuluko livele belilakhaya selichamuka, masazohlala lo sisi la. So ngiyabuka phela sisebaleni linye, uyabo. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu babeswane, nginekuthula futhi nje nemshado akusinto lengingathi ngiyayithandazela emshadweni baba. Ngithandazela nje ukuthi uNkulunkulu angiphe amandla ngichubeke nginake bami bantwana, noba ngangena ngimncane kakhulu kuningi lengingakukhuluma lengingeke kube kuhle, noba nabo baya TikTok lana bafazi babo khande ukuthi bathamelile kube kubi kuningi. Umshado angiwuhaleli, kodwa nje ngiyazi ukuthi usipho lesivela kuNkulunkulu. Futhi ngiyabonga nalokuthi kwathiwa ngesikwakhona bengingasiye umkakhe mina, noba phela bengikipitile nalo nceku lena wena baba, noba mina bekangangitshela ukuthi unemfazi. Wathi kimi nje ngumama wey'ngane basalisene bayintombi, vele masabuyile iprove yonke yavela ukuthi hayi indoda nemfazi nje. Ngemshothi lobekenziwa silima bantwana lele ngabakhulisa lo munyula goli nje lomdala siyeswana, lo mncane ngebirthday yami wawungihalalisele futhi akwenzeki, siyaphilelana nje nabo bantwana baba. Kodwa ukuthi mina ungangibona nje ngiyakulela khaya, ngiyayibongela baba. Ngiyabonga nje bekungiloko nje ubufakazi bami ukuthi nemigca kwami cha ngamshaya nje impela la khona uyangazi, uyangihlonipha la khona baba, uyangihlonipha nje uyasisi. Ngiyabonga nceku kaNkulunkulu. Amen baba, siyabonga kakhulu, siyabonga. Hey, uhambo bafowethu, futhi siyathemba ukuthi abalalele bayezwa. That's why siyacizelela kakhulu ukuthi uma ungakabe nabo abantwana ngafisa ukuba nabo. Lento sikhuluma ngayo nokuthi kunabantu abangayazi lento le ikhona. Lezi ngane ezinye zazo ayigcini ngokuhlukumeza amadoda namakhosikazi. Ezinye bayisuthi nje ekhaya ngoba wayibeka hlala nogogo. Azizwa. Kuyi-chaos nje ekhaya, kune-chaos. But-ke phezu kwako konke lokho esikhuluma ngawo nganza kwethu, sikhuluma iqiniso simile kuKristu ukuthi umshado eminingi ayinako ukuthula because of ingane. I-research ithi iningi ley'ngane ey'gcwele emajele nengamaphara iy'ngane ey'khuliswa abazali bangabodwana. Ngamanye amagama iningi lazo iy'ngane ey'tholakala ngaphandle komshado abazali bangazi-avelile, izona ey'gcine zehluleka ukuyofika lapha. Asazi bafowethu-ke ukuthi khona ozwayo nosizakalayo. Kunabazali abakhulisa ingane ey'khulisela yena ube ngathi uyoba khona uhambo lokhu lwempilo, kanti kunala angeke abe khona. I'm telling you mina, le ngane yakho itetemayo awuyithandi, noma ungachaza ukuthini kodwa awuyithandi, ngoba ingane uyithanda uyikhandela impilo ukuthi ngiyenza ukuthi noma uthiwa ngikho ngeke uhlala forever nalezi ngane. Le ngane kayizwa kuyatefa. Abanye bashadile, ushade ney'ngane zingamantombazane, zihamba ngamathathu phambi kwababa wazo. Moto yakhuluma athi wena ingane uyibuka nzeke ingane. No, but ingane awukwazi ukukhuluma benezwi eliphelele ngoba le ngane awuyizali. Bathula ufela ngaphakathi. Kulala kuze kushaya u9 ebusuku, 9 ekuseni kuyasuza, kuyavilapha kufuna ukuthi ngeke usho lutho. Uma kwamkhuza uzohamba aya kwagogo, mafika kwagogo ke athi umama uyangihlukumeza. Iningi labantu, maningi amadoda lafela ngaphakathi kodwa ahlukumezekile. Maningi abantu besifazane abahlukunyezwa lezi ngane ukuthi abakwazi ukukhuluma. Baba khona akafuni lutho ngazo.
meholile izona ezodecide ukuthi imali kababa idliwa kanjani ebe nemfazi. Ingane ngaphandle komshado sine chaos. Bambalwa ngiyakutshela ngimile nguKristu bambalwa mhlawumbe u5% wabantu abangena emshadweni kunezingane ezi-involve abathi si happy. Uma khona yesho lesi statement ukuthi si happy akusilo oze nengane yilo akusilo okufika nengane kubona lo zosho ukuthi we are happy yilo ofika nengane. Ukancane ukuthi ungayithola indoda kwafikwa nengane noma umuntu wesifazane owafika nengane bese lokufikwe nengane kuyena athi sihlele ngokuthula. Ukancane lento lebantu abaningi bomama siyacela niyithathe serious lento niyithathe serious le bafela ngaphakathi amadoda ukuthi awufuna ukukhuluma. Baba siyacela niyithathe serious labo mama bayalimala. Linyezwa ukuthi akusabonaka ukuthi umama wale ekhaya. Iplan yonke lekhaya everything ngalekhaya idiscuss lezi ingane meholile yona ezomtshethi babathenga apha imoto kuba ngathi unkosikazi wakuyisisebenzi na uyathuko enye into uyibona siyikhonta hamba ukothenga imoto mawuthi uhambe nengane yakhe uhambe uzothatha ingane yakho edrobheni bahamba bothenga imoto nami singesurprise mhlawumbe 1% noma 2% 3% abafika ku10% yabantu abasemshadweni kunezingane ezi-involve abahappy because abanikazi balezi ingane bayaprotect bayayigona benza zonke izinto ongayicabanga and for that reason ke abahleli ngokuthula. But in the other side of the coin sithi thina ingane mazikhona azingayitholi zihlukumezekile ngesizathu sokuthi sizalelwe ngaphandle komshado. Siyazi lento esikhuluma ngale nto nendaba yokuzalelwa esithenjini. Thina ke mina ngizalelwe esithenjini ubaba wena amakhosikazi awu5 mina ngokugcina umama waye ngokugcina ekhaya. Sakhula kanzima thina abafowethu bekhona. Inzima impilo sasihamba sikhimiza emzini yabantu. Mina ngaqoqa isikathula ngimdala abakhona abafowethu. Ayike into ebhlungu nje ukuthi empilweni uhlupheka bakhona abantu engaba bakhona bayakulekelela empilweni. Mina ngihlala emzini yabantu sihamba sikhamaza ukusikwazi ukudla. Into enye ngidonsela ensindisweni ngangizele kuzohle ensindisweni. Ngijabula ukuhamba nami kumisa imvusela enqukulana nezitulo ngiyazi ngengilambe ekuseni soluthola itiya. Kunengane azikhula ehlupheka kusuka abantu ababudedengu. Ezinye zalezi ingane ziyohluphekiswa ukuthi uma wazo akafuni omalume ngoba ubaba wazo lezingane ake kuseyinkalweni ngathi uyazingela. Omalume bayafuna ukudlala indima phezulu kwalezi ngane afune ingane zakhe. Uma uyithatha ingane zakho kuyinikeza ithuba ungabibikho uyithumele ekhaya. Kubalisa kuze lento bathi no ukuthi my daughter she doesn't like no awuyithandi ingane yakho. Uyobona njengengane ehlukumezekile emhlawweni ufile. So ke uma omalume baavela ukuba khona ingane iyathethiswa ingane iyashawa ingane iyakhuzwa ingane iyaxolisa ingane iyacela. Ngantshela last time sikhuluma ngalama topic ukuthi wayifundisa empilweni ukuthi kuneyikhathi empilweni la khona ingane ifuna into noma icela into uyincisha ikhona. By so doing uyifundisa ukuthi akusona yonke into empilweni oyoyithola mawuyifuna. Wayifundisa kwesisikhathi mayicela into uyincishe noma uthi ngizokunikeza imanje ngizokunikeza uyifundisa ukulinda. Siyanyasho ngoba nisho nje kodwa nganzenu uma ningasekho nina awumthanda awuyithandi ngane ngiyakutshela mina ungakhohliswa bonke abantu uthi cha uyayithanda awuyithandi le ngane engawazi no ngeke khohlwa ke Washa. Uthi zithi zingezwa zinjalo nje usafuna ukushada. Ufuna ukuhlukumeza le ndoda nalezi ngane zangamahlonga endlebe engeze ngakhuzwa. Gijima ngaphezulu kombe. Zike ixova endlini. Hayi ngoba zincane zingala. Zike ixova endlini azikwazi ukuklina, azikwazi ukwasha izitsha, azikwazi ziyadelela zinjalo. Izona eziphatha amakhadi zike zithatha imoto zidumisa ziravaza upetrol. Ayikhuzwa lezi ngane. Usalindele kuba unkosikazi womuntu nalezi ingane zakhe engezwa.
Aka bafowethu. Aka. Mshado eminingi iyaxeka, mshado eminingi iyavuza. Mshado eminingi inama crack. That's why abantu abangafuna ukutshela. Indlela eyokuprotect ukuthanda ingane yakho ukuyilidela eqinisweni akusona ukuyigona mebheda. Thina sakhula, yabona indlela ababesikhulisa ngayo thina ekhaya ekhathini zokukhula kwethu kongathi kwakungathi awuthandwa kanti uyathandwa. Saselusa ke thina. Mokho walusa edlelweni boqhatha nomfana wakushaya. Uzobika ekhaya uzothola induku umbuzo ukuthi manje uyabika wena mawulwa nontanga bakho. Hayi leza namhlanje ukuthi melwa nentanga yakhe uma wakho uyophakamisa idwaba donsa amaphenti. Ngazala ngedwa ngahelela buka ngamzala ngemthungu engekho leyo nto. Bebekufundisa ukuthi la ngaphandle kunezigaba zempilo la khona ngeke ukwazi ukuthola umuntu yokumela. Umusha untanga babe ubuza ukuthi manje wena usha untanga wakho uzoreport kwakuyihlazo ukuzoreporta ushaya umfana ungangawo. Ongeke uyenza leyo nto le. Ngakuyenza. Uma wake walwa wamshaya umfana bazoreport ukuthi usibani bani ushaya umfana kwakuyinduku uhamba ushaya ingane zabantu yini. Bebekufundisa ukuthi ungathi mawusuthi nje uhamba uxabana nengane zabantu emgwaqeni. Emakhaya kwakunekhathi zokudla. Umuntu mayebuya esikolweni efika thola isijingi lapha adla isijingi eshona edlelweni. Sasikhula thina sikhule emakhaya sidla masi. Bazokutshela abakhula emakhona uyazi lento engikhuluma ngayo. Kwakuvu amasayivubela esitsheni esisodwa esikhulu. Manidla kube sitshe sodwa nidla nibaningi. Uma udla wawukhangalisa kuleso sitshe ukhangalisa uthela la. Uthi yabona ukhangalisa uthela la. Yabona bekufundisa ukuthi mawudla ungashiya amathi esitsheni. That's why lesi okhangasa udli ngaso. Wawuzodlela kulesi ngamagama amathi akasala kulesi awekho kulesi. Number 2 nanidla nibaningi. Bebenifundisa ukushare empilweni. Naningadli mangekho ningaphelele ngisho noma silusa sisedlelweni. Sasifuna sihlanganise sihlala phansi sidle sisonke. Mhlawumbe omunye ufika nobhatata omunye ufika naloko omunye ufika naloko kuhlalwe phansi kusidle sonke ndawonye. Inkomo zasingeke inkomo zakazikalala ezakazwana inkomo kowethu zonke. Ongeke uhlangana nezinkomo emgwaqeni uthi angeke ngiyikhipha lezi inkomo sona zakithi induku. Wawuzothola induku la serious. Ama result yabantu abebekhuliswa sangathi bayazonda kanti bayathandwa. Wangeke utholakala emgwaqeni uma esigcobe namantombazana. Kwakujole ebusuku. Ungabona kanti intombazana ephuma ngeentatha. Now, le mpilo kungathi ukuhlukumezeka kanti kwakufundiswa isimilo, kwakufundiswa ukuthi isabe into ezihlazo. Kunomzali angakwazi ukubuka bona nje khona umzali basikhuluma nje ufuna ukubuka life angeke akwazi ukubuka life ingane ifuna ukubuka opopayi. Hayi mama kanti awuqedi ngane sifuna ukubuka opopayi thina. Uzoyincenga ke lokho kwengane thina sasikhule emakhaya kunesikhathi sokubuka iTV. Isikhathi seTV sasaziwa. Kunesikhathi sokucima iTV kuyolalwa. Bathi ke siphila esikhathini la khona naso lezi ngane noma kuthiwa zizalelwa emzini la khona konke kuphelele kodwa zazalwa yithutha zabazali. Because if you fail yokubeka ama rules okuphila ingane zakho ibheke wena because kwibad ukukhulisa ingane ngeke ikwazi ukusurvive uma wona ungekho. That's why ke kubalula kakhulu ukuhlukumeza enye indoda ihlukumeza lezi ngane ngoba kuyaziwa ukuthi inkwa imalanga le ngeke uyithinta ngengane mawufuna ukungibona ngibovu othinta ingane zami manje singayithinta ingane noma ibed uyiphikela noma ibedile. Uhlala urongo ezakungahlala ze-right. Mshado eminingi noma ngathi bathandana kahle kangakanani banokuthula kahle kangakanani ngoba kwavuleleka le gap yalezi ingane engezwa akubi khona ipeace.
Angisasho-ke uma kuthiwa kwahlangana iy'nkwayimane ey'mbili engakhuzo nengatshelwa. Leyo platform abantwana bakaNkulunkulu basindisiwe. Bakhona la ngakhona siyathemba ukuthi ungenele kuzofunda. Mshade eminingi siyathula siyayibuka thina. Le ndoda idla ngamapayipi leya. Le ndoda idonsa nzima leya. Indoda edonsa nzima emshadweni uyayibona ilengelo amahlombe nje ngathi ifake elukuzana ijoke amahlombe lo udonsa nzima empilweni. Thina kodwa nganza kwethu thina bufowethu yangekho impahla mfazi kalalo uzokufakazela mangirong ukuthi kwawungeke uthengwe impahla ngoKhisimusi ungenze lutho awulutho impahla uthi wazothengela impahla ngoKhisimusi uvela uthengela impahla ungenze lutho awulutho impahla yayihamba ukuthi uluse kahle inkomo izalile wayinakekela kaze kuduke lutho ucente igceke kuklini wangeke uvuka kuthiwa uyothengelwa impahla ngoba kwenze njani wawufundiswa ukuthi ayikho into amahhala ngisho noma kuthiwa nalaba bebezalelwe ey'tolo la kwakuney'tolo kunemaveni lapho ukuthi iy'ngane zakhona uma kuvalwa iy'kole wayibona zibhizi ey'tolo ey'sebenza zihamba nobo bakhona ngeveni ziyosebenza kwakusenziwa noma kuthiwa wayizalele emndenini owucebile kodwa kwawufundisa ukuthi ayikho into ovuka usuze ekuseni bese kuthiwa bamba. Ingane nengane iyayifundisa ukuthi uma udinga impahla zikaKhisimusi uma udinga amateki ngifuna ukuthola leli jalide liclean wawufundisa ukuthi uma kunento oyifunayo hamba uyosebenza. That's why sazincane kakhulu iy'tabane. uNkulunkulu akasenzele umusa wakhe. Ongeke thina ongeke inyama ogcina ngamathumbu namanqonde inkukhu ogcina ngokuhubha kuphela uzothola ikhanda intole emanqonde wawufundiswa ngeke uthlemele ukudla obonga ukudla ongeke udla uthi wena awukudla akwazi ukumalini ukudla uma uthi awukudla uma kwenze njani. Mommy, I don't like this thing. What is it doesn't taste good. Ngeke kusavave lokho ngane yakho lokho mhla kwafona kuba yiphara. Ayikho ingane emkwami ngothiwa ayikudla uma kumgulisa uma uthi uyagula awukudli uma kusenjani phela usuthi uhamba uyothenga ushuthi sonke le khasi idla inyama mami no today I don't feel like eating this thing, let me just find something. Kuphi kuyagula ngasidla sonke uyothosana namaqanda namarasheni lezi zinto zetiya kusesezophula ngeke bafowethu ngeke ungazi ukuthi le ndoda ayithanda ezingane ichaos uwe uyikhulisa kabi. Khulisa kabi. Kunengane engakwazi ukuthi uzokudla lokudla lokho. Ngeke. Now, imagine ke zona lezi ngane lezi ezakho. Yona le uhleli nayo impela uthi I love him so much. Thina sasikhuluma nje lezi ngisi isingisi sasikhuluma la kunesidingo khona. Uma kuthiwa mina ukhuluma izinto ezinjani? Awutshela ukuthi asikho okubuhlungu kakhulu ukuthi lezi zinto lezi zenzeka uma bengaphandle more special independent women laba bayimele. Yabona mina let me just give a piece of advice. Let me just la ngiserious ke thina sincenge sikhathalela khona ukuthenjwa. Yabona uma ukwafica intombazana esebenza kahle inengane. Uyinika isikhathi sakho ukuyilandelela lo ngane leyo ufuna ukwazi ukuthi iphila kanjani le ngane yayo. Uma ungafuni ukuthola izinkubela zokulimala ngiyakutshela this is a piece of advice, a free advice. Ufuna ukwazi ukuthi straight kangakanani kuleyo ngane yayo. Uhambe nayo. Uma kuthiwa kuyaphumelela hambe na ubona ukuthi iyawazi no ngoba uma uzokuziba lokho le ngane le yogiyela phekwa khaya wena uyophenduka kula mthuthu wale ngane uma ukhuluma nangi sikhukazi so kwebha kabuhlungu kabi sikhukazi sivikela amatshwelazo. Ingozi bafowethu. Ingozi.
abantu besilisa bathola abantu besifazane abathola amadoda right la ngaphandle kwakuwukuthi bakhule kabe. Imagine-ke, just imagine, imagine-ke le ntombazana yakho le ukungezwa okuyivila kusazoshada elilanga kuba unkosikazi womuntu. Lokho kungezwa nje lokho ingane yakho bona kuyivila nje ungazi lutho, ongazi nokwasha iphenti, uma uqeda ukugeza iphenti kulibeka ngaphandle kuba unkosikazi womuntu. That's why namhlanje kunemisindo yokupheka. Ukupheka kungakazi ukukhompyutha, angikazi silokwathi inhlothi nesikole emakhaya sizosisi nomama kuba ngumsindo kuba i-issue indaba yokupheka. Lento liyahlobiswa mayibekho ngikufundisela ukuthi usurvive noma ikuphi. Akekho umuntu wesilisa ongakwazi ukupheka. Akusikona ukuthi umfundisele ukusurvive noma. That's why itabane eningi iqhamukala namhlanje ukuphikisana lamabhodwe ukuthi akuphekwe. No, it's just that you are not romantic. Sikaze sabona obaba thina bephikisana nomama ukuthi akuboshwe ucingo. Abahambe besiba kaze siyibona lezo zinto. Inkonkono eningi ikhalwa zivela kule soft life. Ila kuvela khona inkonkono ehamba etshekisa izinqa. Bodwa umfana noma indoda le. Nezandla ezisoft. Mshado eminingi ayinaka ukuthula. Mshado eminingi ayinaka ukuthula. Kuthi bafela ngaphakathi ngeke bakutshela. Khona ushoyo nje ukubuka kancane mayikhuluma athi hey wazi wasitakula nanga umuntu. Masikhulumele. Uyasaba ukutshela kodwa akekho right. Nalezi ngane zeni njalo kudla noma yini lezi ngane lezi mina ngazi mina futhi siqala ukubona ngani kunengane eyidla into ethandwa yiyona. Kuphi khona? Thina sazi ingane idla into edliwa le ekhaya. Ayikho into lento ayikho ingane edla into ethandwa yiyona. Kuphi khona? Uyasebenza yini wena? Sina sonke siphuza 10 uclaim ukuthi ufuna ibheka izolandela ibheka. Kuphi khona? Bafuthi I don't care ukuthi unamalini uya afford. Ngithi mina ekaffordeni kwakunemali yonke. Futhi ngeke uzokulimala endawo. Fundisa ingane yakho ukuthi la kusemhlabeni la kusemhlabeni awudlo maye makudlwa ikabishi sitsonke sidla ikabishi uyayifundisa ukuthi awukhethi ukuthi la ingane iyafundiswa. Hawu siphekile yona yodwa nje ngenxa ukuthi kuphekwa ifish seyifuna amaqanda namarasheni iyathosa yona yodwa nje. Ubaba wakhona osebenzayo udla ikabishi, umama wakhona osebenzayo udla ikabishi, ubhuti wakhona omdala osebenzayo udla ikabishi. Wonke umuntu yona yodwa nje mami no I can't eat this thing. Can I have 2 eggs please and 1 ration? I can't. No, it's fine baby girl, it's fine. Go and change the fridge. Nonsense. Siyahalela lezi ngane zeni masa sivashile emzini. That's why ngathanda ukuvakasha emzini yabantu. Mina nje emzini omuntu akuvakasha. Ukuvakasha ukuthi ngiyokuvakashela. Awu mina kuyangihlula ukubekezelela lamanyana. Ibona ingane igijima pheke ekhanda lami incwane ekhanda. Ngeke. Futhi ke sukusizeke sukutshele singancenge lutho. Ungezi nalengane zakho uzovakasha emzini yethu ngoba thina lamanyala la nale chaos alezi ngane zakho sikwazi ukuyibekezela. Ungezi nazo kungcona zidalele chaos emzini wakho. Ungezi uzovakasha la kwami bese iphithizela ukuthi ukwadliwa suma kumangenye. Thina abaye si straight emzini yethu soke le chaos yakho nengane zakho igcine kwakho. Ungezi nazo la. Uthi kuyadla suma kuma ngenyawo kufaka iminwe nyana yayo eplateni yami kuthiwa no don't do that ukuphi kodwa thina siyatsha lokho. Don't do that ukwenza amanyala sidla. No, don't do that. Ungavakashi. Ikhulisele lenkinga yakho kwakho. Futhi ngathi uNkulunkulu akakugcina uzobona le ma result yalezi imbewu oyitshalayo. Akusempilo lento eniphilayo emzini yenu. Ngoba
Kwamanje ngendlela lezi ingane ezikhula ngazo. Uyayibona indlela egqoke ngayo izingane zabazalwane zigqoka amajini adabuka amadolo veza amathanga. Le ngane uyikhulisela ukuthi iye kuphi? Uyoshada nobaba uqhamane izingane ezigqoka kanje veza izinqa athi uyakhuluma athi no. Ungahlukumeza ingane yami. Wafowethu. Hayi mina ngisize ngaloko siyekeni, ngisize ngaloko. Kunabantu abanengane ezinhle ehlonipheka zaswela abazali. Zisala nje abazali, uswela nje umzali nje. Kunengane zakhuliswa izingane, zaswela abazali abazokwazi ukuyifundisa no akwenziwa lokho. Wona ingane ekhuliswa umzali uyawazi no, ingane ekhuliswa uno uyawazi, yekela lento le. Ingane ekhulisekazi iyalazi isu lika baba. Baba mesebuka kanje ayithandi lento le. Sungayihlukumezi, sukuyikhandela impilo. Zithi zikhula kanje zingakhuzwa, zingadiscipline, zivela zisebenze, ziba abaphathi. That's why zisemsebenzini lezi zisisaleni nayo. Ngoba zakhula kabi azikwazi ukuthi kwenzeka zibe wrong. Cabanga intombazane enjalo uyishada ibunkosikazi wakho eyakhule engakhuzwa, uyoqala ukukhuzwa ngawe. Inkinga leyo. Kunabantu empilweni bangakazi bathi ungayenzi lento lathi ngaxolisa. Uyobe umkakho oqala ukukhuzwa umathi uyakhuzwa etshelwa wena uyaxabana. That's why lakuvela khona you are too control. You know what? This guy is controlling me. Guys, no, it's a good guy, but the problem is that I don't want to report everything. So I must tell him where was. Kade ngibone enye video la. Engiqedile bafowethu. Kade ngibone enye video la umunye usisi uthi pho wakhelane emzini wakho mawuthiwa ngoDisemba. Uzoshiya umuzi wakho uhamba uye ekhaya kini. Athi thina ayikho into emnandi nabafowethu nina nakhula ayikho into emnandi njengekhathi zikaKhisimusi. uKhisimusi thina wawungekho umnandi ngokudla. Ngikutshela mahala cash content. uKhisimusi kithi wawungekho umnandi ngokudla. uKhisimusi wawumnandi ngenxa ukuthi imindeni yonke iyahlangana. Kungalalwa makuyikhathi zamaholiday kosuku omzala basuka kuphi kusuka ingane zika bani suka kuphi kusuka ubani kulokhu lonke liyayehla igoli sonke uKhisimusi ongamnandiswa indaba ukuthi ukudla owunandiswa ukuthi hey suba sihlangene sonke sixoxe ngizobona nentombi yami engayigcina egoli kulokhu uKhisimusi odlela egoli ngegoli kulokhu ngifone wemzala sekhona intombi yami uKhisimusi wabumnandi kungalalwa kulalwa kogogo kuhlala wonke umuntu ehlela phana sibasa umlilo ngaphandle kosumbila ilento yayenza ubumnandi bomndeni kuhlala ndawo sasingakafiki kule nto yeni ukuthi this guy they don't diet, this guy no guys you cannot just eat anyhow, you must know how to. Hey, sasingakafiki lapho thina sasingakafiki lapho ukudla kubhalwe phansi ukuthi Monday Tuesday, sasingakafiki lapho. Kwakungakhulunyelwa ukudla njengenyama amadlozi. Bumnandi bukaKhisimusi kwakuhlangana komndeni. Uhlalo kumnandi sihamba siyobhukuda sibuya siyolusa inkomo kusengwa omzala laba basuka egoli abangakwazi ukusenga kuhlekwe kuthiwa lona akakwazi ukuhleka lokho kusuka elukuzanini egoli makuzwa inkukhu ukuthi mama what is this, mama what is this, kuhlekwe lokho ubumnandi bamaholidi kwakuhlangana komndeni. Kungekho ivalele nomndeni wangekho umnandi uKhisimusi umuhleli wedwa nezingane zakhe yangeke bayokutshela namanje thina sakhula kanjalo awubu enjoy ubumnandi bukaKhisimusi mo wedwa. Sasazi unkosikazi kaBhuti omdala uzofika, ufika unkosikazi kabani uzofika. Bofowethu asiyekeni kodwa siyafisa ke abanye bethu sesibadala iminyaka sisondele phambili. Put your house in order. Usuhlukumeza indoda yakho ngoba ikuthande uyifice nezingane.
Msohlukumeza unkosikazi wakho ngoba ukufice nezingane. Ushada unkosikazi wakho la ingane into yokugcina. Kuyibad futhi nakhona ukhetha umshado laxaza ingane zakho. Kuyabalansiswa lento between the line. Kulukula kasenzele umusa ke einsukwini zokuphila kwethu. Thina sakhula kahle, sasikhuliswa sishawa sikhuzwa. Kwakunesikhathi sokuvuka. Thina sasikhula sasazi unesikhathi sokuvuka. Akekho umuntu ovulelela embhedeni ngonakele. Kwakunesikhathi sokuvuka. Lento yangena yaze yangena komabedi noma wathoma isaphi ngofuse evukile ushanyela ibala. Phama lala kusekusagazi. Sasinesikhathi sokuvuka kunesikhathi sokulala. Ngeke ingane eyivalele ekamereni, ongavalwa amakamera kube nengane ene privacy ukwenzani? Une privacy okwenzani? Emzini kabani la khona ufuna iprivacy? That's why kwemizi emndenini noma emzini la khona obaba bakhula ngalendlela ayikho ingane i-teenager lilala ekamereni layo ekamera la liyakhiya ithi ukhiya. Ila qhamuka khona lezi zikopayo ebusuku mayilele nezinsizwe esiyama masturbation. Usiyekeni ngane zakwethu le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe. Siyafisa ukunazisa lokuthi ngendlela wena okhule ngana ngendlela okhulisa ngayo ingane zakho hlukumeza indoda ushade nayo. Futhi kuyiqiniso nawe uyakwazi. Ulopopa ohlala naye lo ngeke akwazi ukuhlala kwenye indawo ngaphandle kwakho. Namanje bambekezelela ngoba kukhona wena. Akekho umuntu ongahlala nengane yakho. Worst part of it ufuna nendoda yakho understand. Ukuthi no, you must understand. Uyehluleka ukukhulisa ingane. Umpressure langona sidingo khona. Kunengane ezincane zisakhulayo incane ama teenager zithethisa abazali bazo. No, don't do that. Umshanga empama. No, don't do that. Don't do that. Please stop it. Thina mina ubaba ozala mina esemdala ubaba omdala wake wangeja ngomkhonto ungona lelutho wawungeke umzali wakho uphakamisa iphimbo uma ukhuluma naye ekubiza ufuka uma ngenya umzali wakho thina sakhula kahle man. Uma umama eshaya ingane umbaba eshaya ingane agijimela kwagogo kwangeke uyithinte. Wayidonsa nje ikugogo, wayidonsa nje ikugogo. Hey, wevusi ushaya mina ungamshayanga. Uthi ushaya mina nje ngozathu ukuthi ingane igijimela kimi wena uyayidonsa usho ukuthi uyangishaya. Ngoba icala libomvu uthi umfowethu ushaya umama ungakazi umbeka isandla nje ukuthi ingane igijimele kuye wena uyayidonsa wangeke uyilokothe. Once agijimela kwagogo angeke uyithinte nje noma uthi uyathanda. That's why nekhathi zakudala thina sasikhula kamnandi sikhula kugogo. Gogo bebe straight ekukhanda ube intombazana eyokwazi ukusurvive emzini wayo. Asihlangane negoli lezi zinto sokuxoxa le sibiza ngamagama siye egoli ngomanje. Siyofuna ukukhuluma nensizwa engamahlathi eyakhuliswa abazali abangamahlathi. Kunabantu besikisa la abathola amakhosikazi wathola unkosikazi ohlaniphile uyamhlonipha uqotho washo ukuthi le mfana lo wakhuliswa yivolo lomzali uyivolo kwayena. Akakwazi kwayena ukuthi how to be a man. Ufowethu asiyekeni asiphumuleni ngane zakuthi siyabonga kakhulu le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni lika Jesu. Makhona la ongakholwa sathemba ungenele kuzofunda ekuphikisana. uNkulunkulu akasenzele umusa ke ngane zakwethu. No siyaqhubeka nale topic. Le topic sifuna siyikhuluma. Kunabantu abaningi kumele basizakala kule topic. Namhlanje sidisephe kunezinto eziserious kumele sixoxa concerning this thing.
nomama abaningi bahlukumezekile because of this thing. Kunabantu abashade nabantu abanganandaba ukuthi bazizwa kanjani. Ngoba once washada nomuntu wesifazane uney'ngane kumele fanele lilanke umbuzo ohlala phansi, mama ku-right yini? Ayikho ingane kumele ibe nelungelo lokuthethisa umkami, likhuluma noma kanjani kumkami. Umkami athi ukhuluma naye ithi awusuma wami wena. Isho kumkami. It's my duty to protect my wife. So ayikho ingane ezohlohloba basemndenini ithuku unkosikazi wami. Base bathi unkosikazi uyakubikela awu nangu Sibongile la athi wena ubhedayo. Uze wena ethi wena utheni? Cha nalengane izolo ngithe mina yenza ukuthi ayisusele zazitsha yenza hayi ungathoma ingane kwenza ukuthi nokubona lengane nginayo access azafisa umama ukuthi kube ingane yami. Bayahlukumezeka abantu engishade nabo ukuthi abakwazi ukuthi bazobodlaphi, bahlukumezeka. Kunamadoda aphila kabuhlungu, aphiliswa ukuthi ayenza iphutha, akusho njengephutha ukuthi angeke akutshele, akubona njengephutha. Lezi ngane zakho zilimosha kwasana endlini, zimosha kwasana, ziyatshontsha le ndlela. Mathi uyakutshela lo mfana uyaganga, ubiza ingane yami ngesele, uyatshontsha lo mfana. Khona into eningi eduka le ndlini ma ekhona. Mangayifuni ingane yami wosho, afuna makuna wosho ihambe ke mangayifuni. Zibatretinisha ukuthi zibulala. Othi nongoba into yalo uthi hamba uyenga. Futhi abantu abanandaba impela nje. Kanti nokuthula kunalezo zimo kuyakusiza bese ukukhuleka. Ayikho into othulayo la. Kunezinto emele ikhulunywe ngadinga ukuthula. Ayikho kunezinto engalungiswa umthandazo emele ilungiswa wena njengendoda. Le nto le ifana ngamashini nokuthi umuntu umele ashele umfazi athi ngisathandazela umfazi. Ngeke hamba uyoshela unkosikazi. Kunezinto engadinga umthandazo edinga action usukuma ukwenze. Kuye emndeni emzini wakho kube ne-chaos, kube ne-disorder nje ukuthi because you have to take this as a man and address yonke le chaos ekhona le ekhaya. Uthi no, I'm going to address this thing through prayer. Kuna prayer la, sukumkhuza yonke le nqusunqusu. Yizo lezi zinto esisho ukuthi musana kufaka ukuvutha la. Kunamadoda nje ovola endlini, kumele asukuma akhaza isimo athi lana u1 no2 no3 angifuni. Kokunye ngeke ukusebenze. Baningi ababahlulwa kwashela amakhosikazi athi I will pray for what? Unamthandazo engasebenzi ufuna umuntu asukuma ngoba konke uNkulunkulu unikeza igunya. A man must lead, protect and provide. So your job is to protect. Kunezinye izinto zenzeka because you're protecting them. Akunamthandazo la, mthandazo uzobuya ngawo. Kufuneka umthandazo, sifuna abantu abomele iqiniso ukuthi yekela u1 yekela u2. Kunezinto edinga umthandazo, kunedinga engedinga umthandazo ekumele ikhuzwe ingane. Yekela lo msangano wenzayo. Lasozela amavolo nezitabani nje. Abanye lokhu ubutabani babo sibaqala sasuka phansi umbona etebhisa umtshela. Ayisasuka nje phansi uthi yini into yenza. Wakhuluma ngathi umfazi. Wawutshela ukuthi wathambisa izandla yini umfazi. Unoze uyibona ukuthi la nakuzoshawula into engekho. No, you know sometimes God, the Bible says we are not wrestling against flesh and blood but against the rulers and lotho yakele singisi. Hello, mfethu asiyeke. That's ukuthi siyabonga le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni lika Jesu. Mawukhona lo ngakholwa sathemba ungenele ukuzofunda hayi ukuphikisana. Iba neqiniso enganeni zakho. Nawe sewakuyeka wawuza kwaba isikhathi eside ungakulungisa kusemanje. Mosaphila ngakulungisa. Ilungise manje kwaadress manje. Kunama rules amasha. Kunama rules amasha kumele ziwa apply nje ingane. Ungaveli ingane mina nazi uthengele ubhaka wesikolo uhamba uyowulahla ubhaka. Uthenga ubhaka wesikolo wawutshelwa lo ubhaka lo uyoze uthola umunye ubhaka mokuphela unyaka. So wena lezi ngane zenu uthengele ubhaka kuhamba kuyowulahla kunikeza obhululu bakhe
uyazi ukuthi kusasa ekuseni uyovuka umama uyovuka athenga umunye ubhaka khohlwa uzophatha incwadi ngeplastic ngabe into alutho nje bakufundisa ama responsibilities njengendoda ukuthi uma kwamosha yazi ukuthi ayuthole lutho hawu ingane vele lahla ubhakanye ulahla ijesu ukuthenga hambe uthenga ijesu umama hlanze uthenga ijesu ulilahlile kumele kuyovuka kuyothenga lutho awuzoqhuqudwa amakhaza yozulithola ngonyaka ozayo bayakufundisa ukulento engiyimosha lezi ingane zendaswazi imosha siyazi imosha namhlanje kusasa uzobuya nokunye bebuhula bebususwa ngokufundisa ukuthi makwayimosha lento imosha yakhululeka nje shona abazali bebesebenza egoli bashiya ingane wawufakela imali yokudla kwazi ukuthi hamba uthenga ukudla wahamba uyibhubhudla leyo mali ayikho imali ozoyithola kuzokuphela unyaka kwakufundisa kwazokuphela inyanga kwakufundisa ukuthi mathi bathenga impuphu hamba uthenga ukuthi hamba uthenga lokho leza namhlanje wabunikeza 1000 hamba uthenga egrocery lo 1000 lo uzobuya namaqanda nophalo nocheese ngisoloko ehlafuna nama yogurt ngathi akanamazinyo ungeke ipeni uthengela ipenseli uyilahlile oyobona ubhala ngani wawuzohamba uyotshentsha khona esikolweni kodwa angeke uzuyithola ubani khona mfowethu uma indoda yakho ithi yachaza lezi zinto no kodwa lo muntu luyamosha uyazi lo bhaka sezuthenga kwathatha uma ungafuni ukuthengele impahla iluxana ingane izinto zesikole umuntu asho ngamana ngifonele ekhaya le ngane nomalume bayo bazoyithengela no angisho ukuthi angifuni ukuyithengela ngimelene nale ndaba ukuthi sithenga ubhaka hamba yolahla siphinde sithenga omunye hamba yolahla ingane okusalayo uma bemtshentshela ngeke mfowethu ngeke niyawahlukumeza amadoda niyawahlukumeza indoda izama ukubonisa ukuthi yini inkinga la umelene nalokho thengela ama exercise mebuya wasekha amanye hayi bona mfana apho ama exercise sewungazothendisela ingane umthethisela le ndeka 10 rand ngeke nganza kwethu uNkulunkulu akasenzele umusa ensukwini zokuphila kwethu ukuze lamadoda enishade nawo nabantu besifazane enishade nabangahlukumezeki yabona kunomama oshade nawe ekufica unengane zamantombazana umama uzama konke emandleni ukuthi lezi ngane emncaneni baza ayifundisa ukuthi mayibuya ingane esikolweni ayikhumule ijesi ayikhumule ishirt ilifake laphayana uma izogeza ayigeze iphenti layo uyayifundisa emncaneni bayo uyayi-address mase kitchen ayibiza lengane ozala zobona qoba nawo anyanisi awufuni uthethe uzethi uphekisa ingane esencane kanga no ngiyayifundisa lengane ubumfazi ngene la awufuni ithinte lutho mina ngicela ukutshela bona lento bokuthi wena kuneyisebenza emzini wakho noma ngathi kuneyisebenza kangakanani noma una 50 years sebenza ufundisa ingane yakho ukuthi iphenti uyaliwasha leli shirt lesikole ogqokile ifundise ikwazi lokho noma uthi unezisebenzi eziwu50 ma umzalo oneqiniso ifundisa ukuthi angeke ihlale ibe nazo izisebenzi impilo yakho yonke ngoba inazo namhlanje ngoba nina niya afford kungenzeka empilweni yakhe engabi nazo uyobona sehlukumezeka uma kumele awasha ishirt lakhe uyokubona ukuhlukumeza ngoba akakwazi so ke uthola ukuthi kunomama ekwazi ukufundisa lezi ngane mayikhulu ukuthi uma ubuya esikoleni khumula ishirt ufaka lapha khumula le vest ulifake lapha kuwasha ukuneke bese uyokwenza ukuthi ubaba wakhona noxabana kwayingane kumele zenza lokhu khona usisi no it's not about usisi no aunt usiza it's about ukusiza lengane ngoba mayikhula inje iqeda ukudla ilahla izitsha lapha ilahla amaplate ayikwazi ukufika elukuzaneni esinkini iwasha iplate edlele kulona ngoba kunesebenzi lekhaya ukhanda ivolo lengane ayikwazi ukwenza lutho ayikwazi ukuqoqa mawuqeda ukudla khipha lezo zitsha lapha lo anti akusu anti othathu bafowethu thina siyayibuka ingane zenu ifundisa ingane akusu anti wabo lo
ngosuku lewashini kuyenzeka abanye uyasebenza ngeweekend noma ngama-Saturday wenza iwashini, ube busy ngewashini. Lezi ngane zamantombazana zikho zihamba ziyoyidlalela. Kwakunosuku ekhaya la khona uma kuthiwa kuyowashwa, kwakwaziwa wonke umuntu, sasihamba nabomama semfuleni, kufika kuwashwa. Uma kuthiwa kusesiphethweni sobakhela amanzi kuwasha, thina silusa iy'nkomo, kha amanzi laphaya, wonke umuntu osisi kuyashiya, kuyawashwa, kwenekwe ziyabuya. Kwakwenziwa njalo. Kwakunosuku kuthiwa kuyawashwa, kunosuku lokuyothezwa, wonke umuntu osisi bazohamba nami, kuhamba kuyothezwa hawu bafowethu. Ngeke ngane zakwethu. uNkulunkulu akasilekelele ey'nsukwini zokuphila kwethu kulezi zukulwane sanamhlanje. As much as sithi thina siyabathanda, siyayithanda ingane zethu, siyabathanda iy'nsizwa zethu lezi ezilengise izandla, intambo ende kalayeni insizwa. Kodwa kwawena nje, kwawena ngicela ukubuza, kwawena nje sisi, uma ubuka le ngane yakho le mfana okhulisayo, uyibona uyindoda uma uyibuka wena? Uma uyibuka ingane yakho nje, yona lokho kutefa kangaka, lokho kutefa kuze kukhale, ubona indoda? Aniletheni lezi ngane lezi ama-teenagers ey'nsizwa ney'nsizwa nje zenu, aniletheni eGoli, siyadinga ngomatshi, sifuna uzoxoxa nazo. Siyacela, aniletheni iy'nsizwa futhi eGoli, lethani iy'nsizwa eGoli, siyacela, siyayidinga, sifuna ukuxoxa nazo, ngoba la mavolo la ehlukumeza iy'ngane emshadweni lawo, hlumeza iy'ngane. Bafowethu, asiphumuleni, asiphumuleni ngane zakwethu. Kodwa siyambonga uNkulunkulu esiboleka ithuba elifana naleli. Kuko konke esikufundayo sikufundisela ikusasa. Fundisa ingane zakho, zifundisele ukuthi zikwazi ukusurvive, zifundise ukudoba. Ungakujabuleli ukuthi uyinikeze inhlanzi njalo. Bazali sabazala thina bebesifundisa ukusurvive empilweni, basifundisa impilo ukuthi survive kanjani engekho. Usungayithandi ingane uma ungayifundisa ukusurvive, uyinikeza njalo, uyikhamisisa umlomo njalo, uyikhamisisa umlomo, uyayifunza. Ingane iyafundisa ukuthi uzingela kanjani. Lokhu kwenziwa ukuthi angeke ngihlale nawe forever, ngelinye ilanga ngiyohamba, uma ngingasekho ke ngiyenzela ukuthi ukwazi ukusurvive noma ngingasekho. Umzali othanda ingane lento yenza lokho, but problem yakho awukwenzi lokho. Othi uyakwenza, uyayizonda ingane zakho. Kunosisi nje abangasayi emakhaya ney'ngane zabo ngoba bathi ziyahlukumezeka uma yithunywa. Ithumeleni ingane kunelanga lishisa kangaka, wawuthi ongunelanga amalenze njani uma kuthunywa ingane? uNkulunkulu bafowethu akasisize, ngoba usebenza kahle, uhlala eGoli, wayihlalela eGoli, wayifunela umqasho, funi lutho ngey'ngane zakhe. Ngidlalile kude, yabona umuntu uma efuna ukubona mina ukuthi ngihlaze ngakani athinta iy'ngane zami, uyihlathe, ihlathe. Kube ngathi wenza khona. Yabona kunabantu abafile namhlanje uma ungathiwa abavuse iy'ngane zabo bangayibona lento eziyiyona, uyokutshela ukuthi mina ngayenza lento le. Khulisa umntwana ngendlela okuyiyona, ethi uma sekhulile angasuki kuyo. And ngiyafisa ukucizelela lokhu, akulula ngospecial kosisi bethu ukukhulisa ingane uwedwa. It's not easy. So-ke ungakujabuleli, ungayikhomperishi futhi ukuthi omama bethu behluke kakhulu. Lapho bezala thina omama kwangamadoda la, angangadlali khohlwakhe. Omama nogogo kwangamadoda labo compared to lezi zamalungelo. So ogogo bethu noma bethu kwakulula ukusikhulisa ngoba hayi khohlwa kwakukhalisa iswephu lapho kukhala induku, ubona ukuthi hey umama uyashaya, umama athi ngelusa mina ma angisodlala, kuhlukile kunalaba esinabo. Nane lento ukuthi uma ukhulisa ingane ayikwazi khulisa, uyifundisa ingane ikwazi kwehlukanisa nokuzihlonipha iyodwa ekukhuleni kwayo. Uma kuyingane entombazana, ifundisa ukuthi ungagqoki kanje, gqoka kanje. Ithi uma sikhulile idecide yona ebudaleni bayo uma siphuma eceleni, but investa ngale ndlela ukuthi iyazi ukuthi kurongo lokhu ku-right, lokhu kurongo, lokhu ku-right. But the problem ukuthi niphila noma kanjani. Kunomama abashade nobaba, ingane yakhe igqoka noma kanjani, iveza lamathanga nalamabele elukuzanini emshadweni. Indoda iyahlukumezeka ethi angiyithandi lezi zinto.
uNkulunkulu bafethu akaselekelele. Sengiya-imagine ngoba mina kuyimina nje, sengizoba nengane yentombazana egijima ngamabhijama leveza izinqa emini kwaba ivuka ngo-10 ngamabhijama iyokwenza ukudla, ibuya izohlala la idle ishiya amaglasi la mothi uyakhuluma thi baba-ke thi miyekeni. Sengiyacabanga nje ngoba yimina nje ingane yentombazane eyi-teenager uma wayo uyawasha onilele ibhisinefoni ini-access ye-Wi-Fi without a reason, just for fun, ngena ko-TikTok buka abadlala wezinto. Ufuna i-Wi-Fi ukwenzani? Uyafunda noma ufuna ukwenzani ngayo? No, senzela ukuthi phela isikhathi sami wenzani, ngoba akuqonywa lapha kwa-TikTok kuma-social media. Wenzani? I-access ye-Wi-Fi for what? No, don't worry, I'll give you my iPhone 15. Uyibona sekudunusa lapha uma sekushutile ukuthi masekushutile lokho ngani, ngoba kusekuncane kuthathaphi lokho kwakufunda unina. Kodwa iyodwa into esishoyo sisho kodwa bafowethu, kunalo sisi lo owasitshela something lathi umuntu nomuntu uyoyimela phambi kaJehova. Lokho sikushoyo ngani zakwethu ukuthi uNkulunkulu namkhumbula lo sisi. Bafowethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu omusa senzela umusa, salekelele, sigcine, silonde ey'nsukwini zokuphila kwethu. Sibheke eGoli ke bafowethu ngoMatshi, sidinge insizwa ney'ntombi. Emini inkonzo kuyoba khona inkonzo yasekuseni. Mayiphuma leyo nkonzo siyohlukane omama ney'ntombi boba bexoxa ley'nsizwa nobaba bexoxa. Siyayidinga iy'nsizwa, ngiyayicela mina. Makhona basuka la sambeni sibheke eGoli kulokhu. Sizohlala phansi siyoxoxela oba ongekho khona umkhulu kunomunye. Basizoxoxa sikhuluma i-reality. Mina I've decided empilweni yami yonke ukuthi the gospel that I will preach ivangeli ukuthi noma ulaleli uzwa ukuthi kuthiwani. Ngingumile empilweni yami ukuthi ngifuna ukulenza libe lula ivangeli ulizwe, ungadidwa ilutho nje ukuthi uma uphumela kube ngathi kunenkinga. Uzwe nje. Idate bafowethu sasithe kuleli viki la nge-8 but ngathi kunoshintsho olukhona shothi kuba iviki a week, the following week after iviki la nge-8 sisazoconfirm ngifuna nabazalwane, kodwa ngathi ukhona ubihixo buba khona ngale date sasivumelane ngayo. So but sisazokhuluma nabazalwane, sizoniconfirmela soon bafowethu indaba ama-date nendawo, but sizoba seSoweto, khohliwe indawo yakhona eSoweto. But sonke sibheke eGoli ngani zakwethu, bheke eGoli, iGoli lonke kwandonga ziyaduma kwamntanami wendelephi kwamfazi ongemama. Siyeza bafowethu sizokhonza, sizalanga nalutho, asiphethe amanzi, parafeni nodiesel. Siyabonga kakhulu. Mfundisi uzikalala, ngiyacela mphathi ukuthi ungena concerning le angazi noma wakho wathola indaba zama-date, but neke nelukuzana what you call nama-direction mfundisi, ngoba size ngalapha eGoli. Ngiyalikhohlwa igama lendawo lapha eGoli mphathi ukuthi kulo 2 minutes mfundisi wami ngiyacela just to announce ukuthi kambeka kanjani, ukuhleleka kanjani, everything. But ngoMatshi bafowethu zonke indlela ibheke eGoli. uNkulunkulu asenzele umusa. Bheke eGoli ngani zakwethu. Amen. Siyabonga, siyabonga bazalwane. No, sizobe seSoweto i-Snack Park. Amen. I-Snack Park bazalwane, direction iyobe ilula kakhulu. So ninika isikhathi masondela. I-date izoconfirma kodwa nje uMatshi bazalwane. Sibeke i-date la khona at least inyanga iphelile, wonke umuntu eholile, ngabe namuntu ozokhala nga-any reason bazalwane. And then ama-details when it comes kuma-refreshment nani kusazohlala phansi i-team idecide ngokubheka indle. Ngicabanga ukuthi mhlambe nje ukuthi maqala uFebruary yonke into yobe isi-announce kahle ngendlela e-right, ngoba niyazi bayithini i-inflation what iyakhuphuka yehla, but zonke izinto izobe zihlelekile.
ney'ndawo zokulala mhlawumpe abafuna ukobhukha, abafuna ukulala eklasini abeza bayibizani lama-matrasi lawa abhumpayo. All those things zobe ihlelekile bazalwane, ne-security izobe iphezulu ngendlela eyisimanga. Kodwa nje i-date kuyoba i-date accommodator wonke umuntu. Ngeke sibeke inyanga iphakathi, at least mhlawumbe first week or second week inyanga iqeda ukuphela, so that everyone azokwazi ukuthi aphumelele. Kuyobe kuxoxwa impela nje, kudliwa izwi, sazane futhi kangcono sibonana sesinjengebandla impela nje, sike sibonane nje kahle kuxoxwe. Yiloko nje bazalwane, kodwa nje uMarch qala nje ubeke isenti phezu kwelinye isenti, ukuklishe futhi indawo around Soweto ukulala, ucheck-e nawe. Ngithi abantu lamalanga banana lezi zinto zokubhukha zama-discount, babebhukhe early bathola ama-price aphansi. Yiloko nje bazalwane, kuyobe kumnandi, hhayi kuyobe kuqondile, ney'nhlelo ziyohleleka. Siyazi ukuthi la sinama-worshipper, sinani nani. Omunye umzalwane wakwasho la wathi unane-catering njani njani, everything masihlelekile nje bazalwane, hhayi inkonzo la khona kuzobe nje impela sike nje kuhlalwe phansi kuxoxwe, uze ney'ngane zakho, uze nomyeni wakho, whether usindisiwe akasindiswanga, eza naye, kukhona yokuzuza egameni likaJesu. Amen. Mfundisi, siyabonga kakhulu, siyabonga. uNkulunkulu akenze njalo mfundisi, siyabonga kakhulu, siyeza mphathi, siyabonga kakhulu ukuthi negoli lisihoste kuloko ukuthi no uzani bafethu inhloso asikhona lokhu ukuthagetana nemali. uNkulunkulu uyazi ukuthiekusenhlizweni yethu ukwakha ubudlelwane kakhulu, i-fellowship kakhulu kunamasonto. That's why asihlanganiswanga isonto ukuba sihlangane njengabazalwane. Okubaluleke kakhulu ukukhanda i-fellowship rather than isonto lami iqhawe lami. Iloko bafowethu sifuna sihlalela phansi sixoxe njengabazalwane, sidodisana namadoda nomama ke bapheka iy'ntombi bayichazele indaba zama-type, ingane zami ayisebenzi. Ukuthi siyazazi lezi zinto. Ke cha, into engayithandi mina ngele nto uma kuhlangenwe singabazalwane ukufuna ukumboza, funa nixoxe thina amadoda akhululekani bafethu, siyoxoxa namadoda. Lo hluphayo uyobuyela ekhaya seqondile ngoba asimiyeke bafethu. Siyabonga kakhulu futhi sikalala, siyacela usithandazela mphathi bese siyahlukana egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu omusa nenze kahle, anigcina nilonde, anigcine lokukholo lwenu. Siyabonga emkhulekweni bazalwane egameni likaJesu. Amen. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, Baba siyabonga ngakho konke okukhulunyiwe la. Siyakuthemba uNkulunkulu ongcwele ukuthi kukhona imindeni esizakele, bakhona abantu abazosizakala ngale platform. Baba, sikhulekela yonke imindeni elapha egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ukuthi ayibe nokuthula, akube nokuthula. Akusingezwa lutho olubi emndenini yethu, asingezwa lutho mongcwele masidiscipline abantwana bethu kuthiwa bakhomithe ama-suicide. Asingezwa lutho, akungabi nababa oyovuka abulala umndeni wonke, akungabi namama oyokhomitha i-suicide. Simelene nemimoya yama-divorce, akungabi nakhaphula eyodivosa mongcwele ngegama lenkosi yethu uJesu waseNazaretha. Sikhulekela abantwana bethu mongcwele ukuthi ubavikele, ubalondoloze. Sicela i-wisdom yokuthi sibakhulise ngendlela okuyiyona. Thina ngokwethu umdala wey'nsuku singahluleka, kodwa sidinga wena endleleni ukuthi Jehova ongcwele usithembile ngalezi y'ngane, ngakho sithi ziyisibusise sibuya kuwe. Lesi sibusiso-ke sicela wena ukuthi wena mongcwele sisize, sibagayide, sibafundise ngendlela okuyiyona. Baba, sikhuza bonke imimoya engcolile eyenza ukuthi imizi yethu ingabi nakuthula. Yonke imimoya engcolile mongcwele siyayikhuza ngegama lenkosi yethu uJesu waseNazaretha. Angingabi namuntu ohlulwe kondla umndeni wakhe, angingabi namuntu oyolala engadlile egameni lenkosi yethu uJesu waseNazaretha. Baba, sikwethembile-ke uNkulunkulu wethu, isitha singabi namandla okusihlwitha iy'ngane zethu egameni lenkosi yethu uJesu waseNazaretha. Nale nkonzo siyoba nawo siyakhuleka Baba egameni lenkosi yethu uJesu ukuthi indoda ayithathe i-responsibility yayo, ibe ubaba ikwazi ukulida ikhaya, umama akathathe iposition yakhe, ingane ayithathe iposition yakhe. Sikhulekela i-order emndenini yethu mongcwele, kubonakale ukhazinyuliswe
njengoNkulunkulu, ungadeleleki ngenxa yethu nangenxa yey'ngane zethu, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu mphathi, siyathokoza kakhulu, siyabonga. Ngenza kwethu asilaleni, siyabonga kakhulu bazalwane. Ubuhixihixi bube khona kodwa uNkulunkulu usisizile ekuqhubekeni. Siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu umusanigcina nilonde egameni likaJesu Kristu. Ukhona la othe ubuza umbuzo uthi silwelane nomfundisi uNtanda. No, asilwe, ayikho into esiyilwelayo. Ayisilwe, akukho sikulwelayo. Bude bendlela nje kodwa yinto ezincane, nothing personal. No bafowethu, siyabonga kakhulu, nilaleni kahle, uNkulunkulu omusa asigcineni bafowethu, nilaleni kahle, ngiyanithanda, uthando luka love. Good night bafowethu, siyabonga kakhulu.